Shuthu tswella pele. Proverbs chapter 28 verse number 13. U13 uthi ofihla iphambeko zakhe akaye kuphumelela kepha ozivuma yazishiye uyakuthola umusa. Nansi into eyingozi ke nganza kwethu kulezi insuku zanamhlanje esinayo evangelini. Ukuthi sinabo abantwana bakaNkulunkulu abayifihlayo iziphambeko. Abafihla ukwahluleka kwabo, bafihla amaphutha abo, bafihla ukusheka kwabo, abafihla uhambo lwabo eluye ekudukeni, bevela phambi kwabantu beyabantu abaright bayifihlile esengathi yonke into iright kodwa bangekho right. And that is one of the reasons eyenza ukuthi once lezi zinto zavela lo muntu ulimala kakhulu ngoba uhamba bangelide ayifihlile iziphambeko zakhe. Sinabantu thina ekuhambeni kwendlela abangafunanga uku-accept noma uku-admit ukuthi kunento eranga abayenzile ohambeni lwabo. Abanye indaba zokutholana nengane, ukumithiswa nokumithisa, abanye ukweba, abanye indlela abangene ngayo emsebenzini, abanye indlela izindlo zabo bayakhe ngayo, abanye indlela imoto zabo bayithole ngayo, abanye yithi labo indlela siwathole ngayo ama-license. Mimi nawe lapho siyangena sobabili kuleku group number 2 singafuni ukuvuma ukuthi kunezinto esingazenzanga kahle, but iqiniso lithi kukhona izinto angeke sishintshe but si-accept phambi kwaNkulunkulu ukuthi we deserve judgment phambi kwaNkulunkulu ngoba asenzanga kahle. Kunabantu abaphila kulomhlaba kodwa iziphambeko zabo bayifihle njalo. Uma bevela phambi kwabantu noma bevela phambi kwaNkulunkulu bavela njengabantu abaright. That's why kuba likhuni kakhulu ukwelekeleleka komzalwane ongafuni ukuvuma yena ukuthi wenza into wrong. That's why sinosisibethu abalimala kakhulu, abanye babo bakhulelwa beshaya ama-chorus bathola ingane engafuni uku-accepta iblame yena ukuthi into engenzile wrong. Futhi ngideserve i-punishment, ngideserve i-rejection kubantu. Before abantu bakurejecta, before abantu bakupunisha, umqale ngokuyiphanisha wena, uyibone wena, uyiguide, uyijudge wena. Kuba lula kakhulu masoqhamuka umunye umuntu ekwahlulela ngokwenza kwakho. But i-problem ukuthi awukwazi ukwenza into erongo bese ufuna ukuzi-justifya kuyo, uchaza isizathu sokwenzeka kwayo kunokuthi u-accepte ukuthi wenza into erongo. Kade ngibukela umchunu lapha eParliament bemhlaba imibuzo concerning indaba ye-record lethi ikhona i-record kaMkhwanazi, bathi kuye vuma ukuthi wenza iphutha concerning indaba ye-record. Kuxolisa futhi ngamanye amagama vuma bese uyaxolisa ukuthi wenza iphutha. Now ke kwabalula kuyo ukuvuma ukuthi wenza iphutha kwesibili athi ngiyaxolisa. I-problem ake sinayo ekukholweni abantu number 1 abangafuni uku-accept ukuthi ngenza iphutha. Okwesibili ngiyaxolisa. Okwesithathu bese uyashiya. Kukhona abantu abayifihlayo iziphambeko zabo. Bafihla ukwahluleka kwabo, bafihla ubuthakathaka babo. Emveni kwaloko bahamba phe kwalezi zinto. Uma wakhe washumayela abantu abayifihla iziphambeko zabo kubalula kakhulu ukulimala. Bayashesha ukuthunukala. Ngoba njalo uma ushumayela umuza commenta la athi niyasijaja. Isizathu sokuthi ethi njalo makushunyela uyajajwa ukuthi kunento ahleli phe kwayo. So njalo mawukhuluma ugudla ngakuye uyajajeka. Njalo mawukhuluma into ayazi ukuthi uhleli phe kwayo uyajajeka. Kanti umuntu owayenza iphutha wase accept ezehlulela yena eyijaja yena ukuthi hey ngaze ngabheda ngumuntu. Noma ubani oyokhuluma ngalento ayenzayo akalimali ngoba uqalile yena umnikazi waleyo nto ezehlulele kwahlulekeni kwakhe. Khona abantu abafihla iziphambeko zabo. Bonke abantu abayifihla iziphambeko zabo abangafuni ukuyibeka phambi kwabo ba-accept ukuthi ungenza iphutha abayi kuphumelela. Ngoba njalo kuhlala kunento emdlisa kabi, njalo kunento ehlala edlinza kabi ngayo. Kufana nomuntu ongena emshadweni engalikhulumanga iqiniso, njalo usale esola. Njalo uma umunye ethulile unalento ukuthi I want to say itholile lento ukuthi ngayenza u1 no 2 no 3. Umuntu ofihla iziphambeko zakhe akaphumeleli. Ngisho lokuthula kanako ngoba akazi noma seyitholakala lo daba noma litholakala. Sanibonani.
before sifika endabeni yama-rejection ukuthi kuba khona siba-rejectayo siyabahlulela kube khona umuntu acceptayo uma wenza into wrong. Here's the case. Kunabantu abanye babo mhlamba ama-youth leader, chorus leader kanjalo befundiswa abenza amaphutha emabandleni, abanye bakhulelisa ebandleni. Uma umuntu elida, for example, uma uyi-worship leader ebandleni waziwe ukuthi uyalida phambili kwase kutholakala ukuthi ukhulelwe noma ukhulelisile, awukwazi leso sono usivuma ngale behind the scene nabefundisi. Uyayidinga into ekwenza ume phambi kwabazalwane uxolise isenzo osenzile ukuze abazalwane bangagcini ngokukubuka ukuthi wayecula lo usekhulelwe manje useyabuya futhi. Kunala khona kudingakala ume phambi kwabazalwane, not ngoba udinga ukuxolelwa kwesono, kodwa ukuba yenza uthi enhlizweni zabo nezinsolo abanazo ngawe bakudlulise kuwe. So ke yilo kudingakala ukuthi umzalwane ma ekhulelwe wathola ingane kumele alithole ithuba la sikhuluma ngabantu abami phambi kwabazalwane njengama-chorus leader, njenge-youth leader, njengomfundisi noma ubaba, ukuthi emveni kokulimala kwakho uyalidinga ithuba lekuma phambi kwabantu awethu uJesu inkosi, awethu kuyaphila ubungcwele, owethi ngezehlukanisa nezono, wethi ayoma phambi kwabantu bazalwane ebudeni bendlela ngihambe ngalimala. Now emveni kokulimala kwakhe kumele yazi ukuthi bazalwane zothi kuyokuhlala phansi, noma njengoba ngangilimele bazalwane ngangiseGilgali, ngangise endaweni yokuphola, ngangopha sengisizakele manje ngoba sengibuya. Awukwazi umntwana kaNkulunkulu osindisiwe ulimale phambi kwabazalwane ukuthiwa sewukhulelwe, unyamalalo kuthiwa usegoli manje noma kasabonakali, ethi uyabuya after 1 month usebuya ephethe ingane. Ayihambi kanjalo ngoba kuneyiphambeko eyifihlile phambi kwabantu njalo uma bekhuluma ngalezi zinto yolimala. That's why bakhuluma ngamantombazane akhulelwe engashadile uyathunukala. Isizathu uthunukala ngoba isiphambeko sakho awukazi usivume phambi kwabazalwane. Bazalwane ayikwenza ku1 no 2 no 3. That's why uma bekhuluma abantu awukwazi ukulimala ngoba lento akazi uyifihla wadlula kuye. Sinabazalwane abangamaqili abangafuna uku-accept ukuthi bayenze iphutha. And uma ufuna ukubabona abazalwane, mina ngicela ukukhuluma bafowethu, uma ufuna ukubabona labo abazalwane, mo especially bosisi, uma ufuna ukubona usisi oyenza iphutha kodwa ongayisoli, ubona ngokuthi uma eqeda noma uqeda ukuthola ingane, le ngane umuntu onganalo uvalo, ngicela ningizwe ngomoya ngenyama uzo understand, umuntu onganalo uvalo lokuthi ebone ukuthi actually lekwenkwenzile ku wrong, ayithola ingane noma ineviki, uzombona sikhuluma ngomzalwane ovutha be phambi kwabazalwane uneviki ethola ingane, akanamahloni noma seyiposta kuma status athi this is my blessing from the Lord, akashona uvalo ebezingane ayithola emakhoneni njengesibusiso. Asitsho ukuthi akusona isibusiso, kodwa umuntu onalo uvalo noshayekile noyisolayo ngeke ethi isuka nje nevika likapheli seyiposta athi this is what I have, the Lord has blessed me with it, the angel. Ubiza le ngane ayithola emakhoneni ewayithola emvuselelweni ngengilozo. Oh, amen. Yilo bona khona ukuthi lo mzalwane akanawo amahloni, alikho uvalo, unembeze waka umkhuzi ukuthi esimatshe singane ivele enkosini, kodwa ngikwazi isuka nje le ngane ngimithe zolo leli ngikhulele zolo leli namhla sengithola ingane kusasa ngiyaposta, ngibiza le ngane ngithola ematendeni, ngibiza le ngane engiyimithiswe umfundisi, ngibiza le ngane engiyimithe ngisekuphi ngikholwa ngezwe ukuthi ngiyasindiswa, namhlanje sengiposta kusemthiwa this is the angel from the Lord. Bona ukuthi kunesibindi esinenyongo eceleni, ubona lapho ukuthi akukho kuyisolo. Umuntu onjalo uma ngathi uzama ukumbonisa amaphutha akhe niyoxabana. That's why nabefundisi abakhulelisa amantombazane, yithi ikhulela intombazane kwazi ukuthi leli khanda likazwane, kwazi ukuthi ikhanda lakho uyombona epost imvuselela athi usemdansana,
God is doing wonders and is doing wonders. Here we are. The Lord is moving in and out. We are experiencing the gospel. Kusho umuntu oshingane ekhanda elikhulu evuselele nake ebabaza amandla kaNkulunkulu kusadikidwa loludaba lokuthi umoshile kunengane oyimithisile yena ubabaza amandla kaNkulunkulu sewaphostile uthi the Lord is moving here. We experience the gods what umuntu hawu kahlenu nanku umuntu ongekho nokuyisola ukuthula noma vala ama status ke athi uvala umlomo kubona ukuthi kodwa kulesi simo engisona nalento engiyezile nala ngikhona angikwazi ukuvela ngomuntu ogcotshiweyo emveni kwalamanyala engiphume khona abantu abayifihlile iphambeko zabo enabayifihla iphambeko njalo mabevela phambi kwabantu bafuna ukuvela njengabantu abaright bayalimala njalo uma keke kwathinta izinto abahleli kuzona bayathunukala njengomuntu ogqoka isicathulo esinetshe phakathi khona abantu abayifihlile iphambeko zabo lithi iBhayibheli oyifihla iphambeko zabo kayikuphumelela wena uzwa osisi befakaza nje wezwe usisethi abafana izinja wela ubona khona usisi uthe kuhamba unkinga ukuthi uyifihlile akaziyo ukuthi udale kudla phile kakhulu endaweni obumnyama kodwa phambi kwabantu evela emsulwa uneyiphambeka yifihlile. That's why umathi abafana izinja uexpose umsebenzi obumnyama aphila kuyona. That's why bonke abantu abafihla iphambeko basebenza ebumnyameni. Into yokuqala yenziwa uAdam ensimini yase-Eden emveni kokuthi ephambene noNkulunkulu lithi iBhayibheli wafuna amaqabunga wayifihla ngoba njalo bonke abantu abenza umsebenzi obumnyama bayenze ebumnyameni nabathakatha ebumnyameni nabajole ebumnyameni bahamba befihla ama-BNB bajola ngaphansi kwegcobo zibathola ngaphansi kwezihlahla nabandiza ngoba wonke umuntu oseyiphambekweni yonke into ayenzayo uyifihla ebumnyameni ene uma engafuna ukuvuma ukuthi khona into eronga ayenzayo akaphumeleli kuyo yonke into ayenzayo noma ngaba nemali noma ngathiwa uhlala ku-double store umbona ezaca enefriji eyi-double door. Nibuzana nothi lo mzalwane wazaca kanje kodwa ifriji igcwele kunento emdlayo wena wabona befundisi bethwele ofihla iphambeko zabo akayikuphumelela. Sinebhadi kulezi insuku sokuthi sinabantu esinabo evangelini abasindisiwe abaphile emanyaleni abaphilile emanyaleni. Sikhulumile ngalabo abawenzile amanyala esingabaxoleli, sikhuluma ngalabo abawenzayo kodwa bangafuni ukuvuma ukuthi senze into erongo. Sake sayikhuluma this thing last week ukuthi into eyenza ukuthi uNkulunkulu emuzwa uAhabe emveni ukuthi kubulawa uNabothi ebulawela isiveni sakhe ukuthi lithi iBhayibheli enhlizweni yakhe waphenduka wayisola. Akekho umuntu eBhayibhelini wengcole njengoDavida. Davida wayengcole ngalendlela exakile. Kuthiwa lo muntu osilisele wayewathanda abantu besifazane. Ayikazalwa indoda endlini kaNkulunkulu ethanda abantu besifazane njengoDavida. Kodwa akekho umuntu eBhayibhelini wayephenduka njengomuntu wesilisa. uNkulunkulu hayi ngoba wayethanda amanyala akhe kodwa wayethanda ukuzisola kwakhe ukuthi emveni kokwenza kwakhe wayengambozi iphambeko zakhe. Kodwa sasivuma lithi iBhayibheli wathi etshelwa kufika umprofeti ayomtshela ukuthi kunomuntu la unezimvu eziningi kodwa waphuca indoda eyodwa enemvu eyodwa wasebabaza ibhadi uDavida athe lo muntu ufanele ukufa nje nokufa. Lithi iBhayibheli umprofeti wamtshela ukuthi lithi iBhayibheli wayisola. Ilethe singanayo kubo bonke abantu abenza amanyala, yonke esinganayo kubo bonke abantu abawela ezonweni, yilento esinganayo kubo bonke osisibethu abakhulelwe baba proud ngokukhulela kwabo bafuna ukuvela phambi kwabantu noma bekhulelwa abanye becula nazo izisu zabo bona baposte kuma social media platform bekhulela ukuthi uproud ngalamanyala akhe eveze isisu. Ayikho into yokuyisola ukuthi ngaze ngalihlaza isivangeli ngaze ngavela kabi emphakathini ngaze ngangalimela ivangeli ngisho nasekhaya ekhaya ngiyaziwa njengomuntu okholwayo kodwa namhlanje ngiqhamuka mphethe isisu ngisho nalezi ingane zakithi engakholwa ayikhulelwe kodwa ukhulelwe mina ngikholwa ngaze ngavela kabi. Abanako ukuyisola babona nje ukuthi ethe khulela umbona eguzula isisu nje njengosomakhuzu ngathi unemali bonke akayisoli ngalento enza bafethu sizama ukuchaza ukuthi wonke umuntu owele emanyaleni akuvele kuye ukuyisola ukuthi ngazi ngabhede endaweni bayisoli laba bantu khakubuyezwa njengomuntu okholwayo
gqiki uqhamuka sephethe isisu mithi soba umfundisi umoto akukho kwisola akukho enhliziyo akukho yambona nje mehamba nje uthi ingagari unemali isiqhuma sale ekhaya isikhulele esontweni zimbuka lengane zakho ukuthi usezi ngoba wathi uyakholwa akanankinga akashawana uyivali yokuthi lezi ngane zakithi seziyokholwa yini emveni ukuthi mina ngivele ngekanje ngizama ukuchaza ukuthi ngane zakwethu emveni kokwenzeka kwamaphutha umzalwana akayisolo ngoba oyisolayo ekwenzeni kwakhe yathethelela lithi iBhayibheli ofihla iphambeko zabo akaye kuphumelela baningi abantu abayifihla iphambeko zabo ukwahluleka kwabo bahlala phezu kwakho manyala abo bahlala phezu kwabo kunemishado namhlanje iphelile iqedwe iqile lodwa nje lingafunanga ukuvuma ukuthi lenze iphutha and for that reason umshado waphela kuneqile lodwa nje lingafunanga ukuvuma ukuthi lathi lishadile hamba leyo mithisa ngaphandle kwatholakala ingane zamakhanda amakhulu ingane zakazwana lezi zinto uzenze eshadile uthi ukhuluma naye akhanda izitori athi ukuthi wena uunderstand ngithi njalo mangifuna ukulala nawe wathi wena ukhathele akusona isizathu sokuhamba uyofeba ngaphandle ukuthi umkaka wethu ukhathele laba bantu abangafuni ukuaccept ukuthi benza amaphutha always bakhanda ibridge abazomakulona uma bafuna ukubalekela uku-accept amaphutha abo bayaza justify rather than uku-accept ukuthi but this time around I've done mistake bafuna ukuvuma akho umuntu okholwa ongahamba efebe ngoba athi umkakhe akafuna ukulala naye ukholwa akeke noma ngathi uyagoloza ukulala nami but phela angithi angikholelwe ngoba yini uyakholwa wangithola vela ngikholwa menqaba ukulala nami umkama kunginikeza license yokuhamba kuyophila emanyaleni it means uphila kanjalo njoba namhlanje umkaka engafuna ukulala nawe uhamba uyolala nabanye besifazana uyenza njani ungakashadi awukwazi ukuthi entweni wrong bese ufuna ukukhanda isizathu kunabantu abafuna njalo uma besemanyaleni bafuna ukukhanda indlela ukuthi angithi wena ngathi wena wathi mina ngathi wena ngathi that's why ngithe unamanga uyiqile akekho umuntu ongashintsha into obuyona ngenxa ukuthi wenziwa umunye umuntu keke akho umuntu osilisa ngihambe yolala noma hosha athi wenziwa ukuthi unkosikazi wakhe ayike le nto le ngoba phela ukuthi umkama akafuna ukulala nami kodwa after all mina ngumzalwane so ngiyakwazi ukuthi ukulala nomuntu ongakholwa ayifune kuNkulunkulu number 2 ngiyazi ukuthi angikwazi ukuchita ngisemshadweni wami so lokho akukhandwa ukuthi umkama ungenze ini nabantu abangafuna ukuvuma amaphutha most special abantu besifazane babekezela amanyala amaningi kakhulu enziwa amadoda because amadoda wanankinga uhamba yomithisa abuyathi kwenzeka iphutha kwasuka ngalingeke emsebenzini kwasha kwacima umuntu wesifazane kumele akuaccept lawo manyala kodwa mangenziwa umuntu wesifazane kodwa akaphela ngoba ufebile kunabantu kumele bakuaccept nje ukuthi kodwa ngabheda kuloko musuchaza izitori sinosisi bethu abamithisa obrother abamithisa osibanibani mawuthi ukhuluma nabathi I don't know what happened uyazi kahle mina ngicela ukuntshela lento le exile sibuya khona ngicela ukuyichaza lento bafowethu exile sibuya khona akekho umuntu ohambe walala ongazi ukuthi ulale kanjani ayikho lento uyotshela abantu bangakini ayithini uyotshela ikhansela langakini elincisha intuthuko ayithini ngekho umuntu wathi angazi ngilale kanjani uyazi kahle uyabona number 1 mawuvakashela umfana uyazi kahle ukuthi uyalapha number 2 akekho umuntu ongazi ukuthi iphenti ulihlisa kanjani azositshela ukuthi angazi kwenza ngale ngikamba manga uyazi kahle akho umuntu ongazi phela uma ufuna ukwenza ucansi ufuna ukwenza isex hayi ukuthi wena usukuthi nje umqondo wazi kahle ukuthi wenzani ayikho into othi uyazi kahle inkinga yakho nje uphethwe ubuqile ufuna ukuchaza ukuthi kahle kahle guys I don't know what happened uyazi kahle wawuyapi sazostart endlini yakhe ayikho in library uphethwe ubuqile bongafuna ukuaccept ukuthi cha kuloko nje ngiyibhedele ngangiphinde lento lesuka ichaza ukuthi no what umuntu wesilisa kwasha kwacima amanga umuntu nje mezolala usukazi kahle ukuthi manje lo njobe ngibamba kanje kuzokwenzeka ukuthi lo njengoba iphenti uyihlisela wona usukwazi ukuthi uhlise iphenti manje uthi jikijiki sekukhona lamakhondomu nalowa uye kuyena uwathengeni lamakhondomu lento iplan yokudala nawe nje obuya khona nje umuntu wesifazane uvakashela umuntu wesilisa deep down your heart uyazi ukuthi ungenzeka noma yini uyaphi lapha uma unganalo umhlobo ayikho into enjalo inkinga yakho iyodwa nje ukuthi ufuna ukuaccept ukuthi ngangiphethwe ubufebe ngeke ukuvume lokho ngoba ufuna ukuvela njengesifebe kunobhuti umelo babuza lokuthi awusho ngoba unengane nosibani kwenzakale cha ukuthi angazi inkinga isuke yenzakala nowebhuti inkinga lo usuke wavela njengomuntu ohloniphayo
eyilona ngalesi sikhathi ethedelela ngavela ngathola inhlonipho lana ngathi ngilandela lona wavela unamanga thani wophethe inkanuko ayikho lento echaza ngoba noma uthi kunenhlonipho ngapha noma uthi kunokudelela ngapha but isimilo sakho sohlala siyisimilo kunabantu kumele beaccept ohambeni lwabe nasensukwini zokuphila kwabo ukuthi ohambeni lwethu sayenza amaphutha finish abazosibethela basibethele kodwa sivumile ukuthi sayenza amaphutha kunezinto eziningi ezenziwa amadoda emshadweni mangenziwa abantu besifazane ngeke bawuhlalela lo mshado indoda nje kheyidikile ihamba nje iyohlala noma mncane kuphi utholakala lo muntu akasewondlile ekhaya mebuya lapho ufuna uchaza izizathu kunokuthi accept ukuthi ngangihlaselwe idemoni nje lathumba ingqondo yami ngayenza amanyala ngaxolisa mkami umuntu wesifazane kwala noma athi uyayibekezelela lento lo ambantu uzoxolisa lutho akaxolisi kunamadoda ahlekisa ngamakhosikazi ahlekisa ngeingane ngoba lo baba lo wayejola nezingane endaweni lezi ingane zimhleka unkosikazi wakhe uthi akalutho lo uzisho washiwa indoda ebuye nekandela elikhulu kunokuthi axolisa wonke amaphutha awenza unkosikazi wakhe ngeke axolisa funa ukuchaza izizathu ayikho into kumele uyichaze emveni kokuthi utholakala emanyaleni xolisa kunabantu abayifihla iphambeko zabo lithi iBhayibheli abayifihla iphambeka bayikuphumelela ngoba asikho isono esingavunyiwe siyakuthethelela yiloko kumele ukwazi zonke izinto ezibhozile ongakazi uzivume ayithethelele kunezinto kumele uaccept nje ukuthi kwenzeka lento mfethu hayi cha ngane kwethu nje lana nje ngangiyiphethela ubufebe nje la nami ngiyayiphathela ngoba lento kunabantu besifazane abaningi aba-entertain abafana kuma social media platform ngoba nje ubushadile nje unkosikazi womuntu kunezinto okhuzwa kuzona uqinisa ikhanda kuze kube namhlanje uyakhuzwa ukuthi labafana balaba group lo wawufunda naye lo abafana bakhona efunela kusho kuba entertain alafu ini nixoxani nomfana wawufunda naye yini into akunalutho uma kwenze nje mawunganalutho phonxoxani uyayiplana lento abanye besifazane basese namanamba yama ex abo akhona emafonini waye kunale number cha ikhona nje for in what reason lento uyayiplana ukuthi mhla washaka ngelilanga uyothola usizo kulomuntu mase ugalakadela kulomgodi uthi angazi kwenzakala unamanga uyiplane kudala uyiplane number 1 ngokugcina inamba zakhe uyiplane number 2 ukuthi na ku Facebook na ku TikTok kuma social media platform umngani wakho iex kwakhe walala na it was your plan from the beginning ukuthi mhla washayeka uplan B wakho unamanga ushawa nje ukuthi awufuna ukuaccept ama wenza into wrong akho umuntu oyingozi nje umuntu ongafuna ukuvuma menza into wrong oyifihla iphambeko zaba kaye kuthethelela kuzo noma ungamshayashaya unkosikazi wakho umgoqo umbona njengesilima kodwa yazi ukuthi uNkulunkulu yazi ukuthi unesona engavunyiwe ngifuna ukukhumbuza nje ubuvutha kangaka nje uNkulunkulu yazi nje ukuthi kunekhona isona osimbozayo uhamba na uNkulunkulu yakwazi lokho noma indoda yakungakwazi uNkulunkulu yazi ukuthi kulezi ingane zakazwana khona enye ijazi lelo cala yolifica phambili ifayili libekiwe kushelofu liyofundwa ngelina uyokuthola asikho isono esithethelele singakaze sivunywe kunabantu ababi esiphila nabo kulezi insuku abangafuni ukuvuma izono zabo uthuke uProverbs ofihla iphambeko zakhe akaye kuphumelela bese lithi oyivuma yaphinda ayishiye uyakufumana umusa ke lo okwenza ungafanele ukuthola ukuxolelwa kodwa uyithola uxole sizathu saloko ukuthi uadmitile ukuthi I have done something wrong. Number 2, I'm no longer there. So kuthiwa ke ngoba uvumile wayeka akanikezwe elinye ithuba empilweni. Asinabo abantu abanjalo. Kunabantu abavuma izono. Iningi lo sisibethu abasindisiwe abanezingane basathandana nobaba beingane bekholo besindisiwe. Ngothi uyalandelela uyenzela lethe athi no just that mina ngisakhula kunento engangayifuni ukuthi yenzeke empilweni yami yini le. Angifuni mina ukuthi ingane yami ikhuliswe omunye ubaba. Yona excuse ezomenza phile emanyaleni.
ukuthi nje nganquma enhlizweni yami ukuthi angiyithandi le nto ukuthi ingane yami ibe nobaba ababili, and for that reason ke ukhanda istepisi sokuqhubeka phela emanyaleni. Le ngane yobaba ongakholwa ufaka ubuhlalu neziphandla uphila ngembiza nalama T-bags la ngena okhalweni izintambo lezi ngathi ama T-bags uchuphile emzimbeni unobuhlalu wenza konke. Umbuzo kodwa wesisi wena nalo uthi cha ukuthi nje phela ngifuna ubaba wengane bekhona babonwe ngane izitatimende zokuphila emanyeleni akafuna uku-accept ukuthi I've done something wrong, ngikholwa ngisindisiwe kodwa ngiqhubeka ngithandana nomuntu ongakholwa. Elithi iBhayibheli ukukhanya nobomnyama akuhlangana, ufuna ukukhanda indlela. Ngakhe ngezwe umunye umama la kuma social media platform mhlawumbe nakhe nambona echaza ukujula kokuduka kwakhe ethi abafana bangakholwa abekho esitayeleni, abantu abasesitayeleni abantu abakholwayo, and so for that reason ke osisi bethu that's why baphumela bangaphandle. Ayikho intombazane esindisiwe engabusiswa umfana ongakholwa. Ngeke akekho noyedwa nje sizwana ngami. Angiphinde ngamemezelo nomshado. Ayikho intombazana eyisindisiwe engachanywa umfana ongakholwa. Ayikho. Ngoba intombazana esindisiwe ayichanywa iperfume, ayichanywa ama 6 pack ukuthi ngimbone 6 pack yakhe. Esindisiwe ngisho sontayo. Laba sonto abachaywa noma ubani ohambayo maqhamuka ngeBM soyambusisa ke mina osindisiwe akabusiswa akaboni u6 pack bese ebona indoda. Kunezinto ezibalekile ngama principle okuphila ayibukayo nayigadile nayifunayo ngoba esuka eyazi ukuthi emveni kokuphila emveni kwama 6 pack nama bright pack nama 2 door ama 5 series nobani bani kukhona ukufa. That's why ke ngeke impilo yakhe nokubuka kwakhe ungeke kuphelela ko 6 pack ngoba yandlula ku 6 pack bese kuba khona ukuphila. Umpostoli Paulo uthi nasambe ngokubona sihamba ngokukholwa ngoba siyazi ukuthi ukubona kungokwesikhashana kodwa kungabona ukwaphakathi. Intombazane ekholwa iyakwazi lokho. That's why ngeke imelaphi ibuka lezinto engaphambi kwamehlwazi because isukuyazi ukuthi kuyophela lokhu kunempilo emveni kwalokho. Khona abantu abakhanda indlela yokuphila emanyaleni kunokuthi ba-accept ukuthi actually to be honest bazalwane senza into erongo. Ofihli iphambeko zakhe akayikuthethelelwa. Kayikuthethelelwa. Oyifihla izakhe iphambeko akayikuthethelelwa. Sicela kunikhumbuza ke bafethu nonke eniphile emanyaleni ngafuna ukuvuma ukuthi iphutha leli. Njoba sikhuluma nje khona usisi osindisiwe ovutha bhe. Ubisi ulungiselela umshado nomfana ongakholwa. Mose yambuza athi no guys ukuthi this guy it seems like he's very interested, and then number 2 you know guys this guy doesn't have a problem for me going to church and stuff. Ufuna uku-justify emanyaleni ukuthi ushada neqili elinuka insango nogwaye elingakholwa. Afuna ukuvuma ukuthi no kahle kahle honest sibe nobathi ingane ngitholile ke kodwa ngeke ngiyokhanda isivumelwano ngithi sohlukaniswa ukufa nomuntu okhonza umunye uNkulunkulu. Ngeke ngikwenza lokho. Ngeke kuvume. Kunalokho ufuna thina simvume. That's why iningi lalabo sisibethe abangafuna uku-accepta lokho imishado yabo bakhanda indlela ukuthiwa no abantu abamenyiwe kule mshado sobiza kuphela abantu aba 100 imfihlo uzobathola abashada partner efike njengoDumi uMkokstad. Aphumelele umuntu ofihla amanyala. Phumelele. Njalo uhlala kuliwa naye. Ngiyazidala abakuthandi. Ngiyadala abakufuni. Hayi ukuthi asikufuni. Sinale nkinga yakuthi ukudala waqaphaza amantombazana njengoba sokukhethelo. Akho umuntu esingamfuni la. Iproblem ukuthi akafunanga uku-accept ukuthi actually I've done something wrong. Le platform ontwana bakaNkulunkulu abasindisiwe egameni likaJesu mo khona lwangakholwa sathi emngenelo kuzofunda. Iyodwa into esishoyo namhlanje ebusuku zifundise empilweni. Uma uyenza into wrong uvuma ukuthi wenza into wrong. Ngale ukuthi ulandelele ugutshwe. Kunabantu besifazana abadaleke kabi. Ngeke ayivuma into wrong. Kwathi mina ukuthi ngiyekela ukuchaza wenza into wrong vuma nje. Izinto wrong. Mshade eminingi yaqedwa umuntu oyedwa ongafuna ukuxolisa. Ukuthi ngikhulume kabi myeni wami ngikhulume kabi. Ayeke ukuchaza ukuthi nawe usuka ngikhulume kabi uswele lokho nje. Yaphela umshado uphelwa leli qile elilodwa lingafuna ukuvuma nje.
Kunabantu empilweni abangafuni uku-accept uma bayenza into wrong, and for that reason noma ngathi okwenzakalana empilweni yabo kunomuntu oyedwa ozohlala compromise oyedwa ke abe clever. Bandle likaKristu bonke abantu abalimalayo bathi we didn't leave the church, we didn't leave God, we left the church. Unamanga kunazinto abakhuzwa kuzo bathi uNkulunkulu ukhona siyibandla. Ayikho into ethi we didn't leave God, we lived namanga. Kunabantu kunezinto abakhuzwa kuzona bangafuni uku-accept ngoba bafuna si-justify lamanyala abaphila kuwona, bangafuni ukuvuma ukuthi lezi zinto enzenzayo amanyala. Nifuna ukuza enkonzweni nifaka amalegini, bafuna ukuza bafetha amabele nalezi iketi zabo engama-curtains. Mathwa bayakhuzwa ukuthi umntwana kaNkulunkulu akagqoki kanje athi you guys are judging us. No, you are representing the kingdom. Bad awuvezi kahle umbuso wakithi. Mase ukukhuza ufuna ukuvuma rather than that ukufuna ukukhanda indlela ukuyajustify ukuphila emanyaleni amanga. Nabantu abangafuna ukuvuma masibatshela ukuthi masukholwa usindisiwe hlukana nabantu abangakholwa. Cha, bafuna ukuhlanganisa nabangani bami bazokholwa kanjani mina manga. Ayikho lento oyishoyo ngisukuza justify. Hlukana nale crew yake engakholwa esinsiwe eyibhemane ephuzayo ejolayo. Hlukana nayo iBhayibheli lisho njalo. Uqamba manga awufuni ukuyeka, ufuna ukuza justify. Uqhubeka ukuphila emanyaleni nale crew yakho ngoba nijola nonke nibhema nonke niphuza nonke ngabe uyakholwa. Ngeke ukholwa ukuthi usindisiwe kodwa une crew eyiveza wena kabi. Thina sakhulela emakhadini. Izalukazi bezi ukuchaza ngabantu ohamba nabo zithi lo mfana wazwana nesidakwa uyaphuza yini. Uthi cha kaphuza uthi pho ufunani kulo. Mase kukhuza wena sithi uma umpostoli Paul ku 1 Corinthians chapter 15:33 athi kujwayela nabantu ababonakalisa ukuyiphatha okuhle siyakukhuza sithi musukuhamba nalabantu abangakholwa ukholo uthi musani kungijaja. Umuntu nomuntu phela uyalathanda, ayikho into enjalo. Enye into ehamba isidalela chaos ukukholweni kwethu nasekuhambeni kwethu ukuthi sinabantu abangafuni uku-admit ukuthi we have done something wrong. Usuke ubusisekile empilweni mfowethu uma ukhona la unomuntu esifazane ekwazi ukubona menza into wrong athi ngiyaxolisa. Uyisibusi ungayithathi kancane lento khona nondaba ontaba kayikhonjwa moyikhomba yadilika abayazi leyo nto leyo. Uyoxolisa wena. Uvuma ukuthi uyaxolisa kayazi lento le. Vele wakhula kabi nasekhaya. Wethu odla ibhatata adle ama-apula adla amaswiti wengakaze afundise ukuxolisa. Ngaswe ngeke avume noma eseshadile ukuthi konke wrong ayenzile. Kunabantu abadaleke kabi abangafuni uku-accepta if they have done something wrong. Kukhona abantu abanjalo. So ke ngokuthatha kancane ke sisimo unendoda ekwazi ukuthi sithando sami noma mawingane zami ngenza iphutha la kwenze ku 1 or 2 or 3 musugxuma ababaningi abakwazi ukwenza lokho, abanye abakuvumi lokho because bangamadoda. Laso zobaza bebhala labathi indoda ayixolisa mayenza iphutha yenza njani, ayixolisa yenza njani. Kududana abantu abaphila emanyaleni uku-justify ukwahluleka kwabo rather than ukuvuma ukuthi this time around we have done something wrong. Sinabantu abadaleke ngaleyo ndlela abangafuni uku-accepta ukuthi konke wrong abayenzile. Angachaza kuzojuluka manje kunabantu besifazana abakhuluma pepereza kuze ushona ilanga kunokuthi avume ukuthi wenza iphutha nje. Ungathi sabathi amchaza ukuthi awungitshela uma usuka la wena njengonkosikazi womuntu uhamba uyovakashela umfana ushadile uthi hey ukuthi ufuna ukuyichaza kodwa uhlulwa kurizina ahlale phansi arizini kodwa ngempela ngingunkosikazi womuntu. Yini into enhlanganisa nabafana? Ngeke kuvume lokho ngoba udaleke kabi. Kunento angayazi empilweni ukuthi uma uyenza iphutha uyavuma. Vuma. Uye kutshela ukuthi sakwahlula sokwahlulela ubedile. Ukuze ungabonakala nje umuntu okwahlula zihlulele wena ukuthi wenza iphutha. iBhayibheli lami lithi mhla uNkulunkulu esahlulela yithe siyotshela uNkulunkulu ukuthi ngempela uNkulunkulu wena uhlulela ngokulunga. 90% yabantwana bakaNkulunkulu abasindiswa bafuna ukuvuma benza amaphutha. That's why bangena baphuma emasontweni. Ula uyaphuma suka lapha bamkhuza. Waqoqa amakhetheni yakhe nezitulo waphuma wahamba. Ubalekela ukukhuzwa nje ukuthi yena akatshelwa. Akafuni kunabazalwane abaningi angeke siphinde sikhonze nabo mhla sabatshela ukuthi uyabhedela njalo into wenzayo because akakwazi uku-accept ukuthi I've done something wrong. Njalo makukhona enzile kumele achaze ukuthi you guys don't understand. Ngeke vele sisunderstand ubhedile. One of the things ayenza ukuthi namhlanje kunalama lemkhukhu yethu ehamba egcwalela ehamba namayang layo namabhluku amancane ngathi amasokisi labafana bakhuzwa emabandleni. Abanye bakhuzela ukuthi bakhulelisa izingane wabizwa zo discipline
wadikila wahamba athi angikwazi ukukhuza umuntu mina ngikwazi ukukhuza umuntu abayovela thatha yona le ntombi yakuhamba nawe oqala iministry. Abantu abadaleke kabi empilweni abangakwazi ukukhuzwa vela ngeke bakwazi uku-accepta. 1 John chapter 1 verse number 1. 1 John chapter 1 verse number 9. First John chapter 1 verse number 9. Asiqale ku verse number 8 ngamabomu. Asiqale ku verse number 8 ngamabomu. Asiqale ku verse number 8 ngamabomu. 1 John chapter 1 verse number 8. Verse number 8 uthi uma sithi asinasono siyasikhohlisa. Le qinisa likho kithi. Sinaba abantwana bakaNkulunkulu abanje abathi mabephila emanyaleni bahambe bayolala, bahambe bayobhema, bahambe bayophuza, baqamba amanga, bahlukanisa abazalwane bese emveni kwaloko ethi uyakhuzwa eyibone emsulwa emveni kwayo yonke le disorder engafuni uku-accept ukuthi actually this time around I have done something wrong, and then for mina ukuze ngikwazi ukusizakala ukuvuma ukuthi nginesono. But this time around la kwakukhulunywa ke ngabantwana nabantu abangafuni ukukholwa noma bangasindisiwe bacabanga ukuthi ngokwemvelo balungile barata banali icala. Uma sithi sinasi sona siyayikhohlisa. Uthi verse number 9 uma sizivuma izono zethu. Yabona ile process engcono le yokuvuma. Kwakhe kwakhona amadoda amabili uJesu enze example ngathi akha etempelini ayothandaza. Omunye wafika waguqa phansi wathi mina ngiyisoni. Ngicela ungenzele umusa. Ivume iphambeko zayo. Enye ngepride yafika yamaya bheka phezulu. Yathi mina ngiyanikela ngiyafasta. Kunokuthi accept ukuthi nginenhliziyo embi. Labantu abaphila lempilo ukuze ajustify abagcini ngokuze ajustify phambi kwabantu. Baze ajustify even aphambi kukaNkulunkulu mase bafika endaweni yokuthandaza. Bafika endaweni yokuthandaza la khona umuntu abe honest ukukhuluma inhliziyo yakhe nokwahluleka kwakhe nendlela yacabanga ngayo nangendlela rezina ngayo ukuchaza inyama yakhe ukuthi mina yangihlula inyama. Afika lapha akhuluma ngelimi achanda oRondo Rama Acha Banana Anana Rodo Robinho Ricardo malume ukhethile abashana bayani apepereza julukaza bemanzi nte angakaza ukuchaza ukwahluleka kwakhe angakaza sayivuma iphambeko zakhe phambi koNkulunkulu ekhona endaweni tethelele ekhona endaweni la khona kuvunywa izono uphuma uthethelelwe engachazi ukwahluleka kwakhe esoloke ebhayizisa uNkulunkulu ngelimi echaza intambo endekala yena engavumile phambi kaNkulunkulu ukuthi I have done something wrong. Lezi zinto abagcini ngokuzenza phambi kwabantu noma sesifika endaweni kaNkulunkulu asikwazi ukumtshela uNkulunkulu ukwahluleka kwethu. Kanti ke mawunali iqiniso bathi abantu bekubonile ukuthi weshayekile phindi uyeka lapha yakuvela njengesteering phambi kaNkulunkulu ngoba uNkulunkulu akabusiswa ama-tongues akabusiswa yilimi namagama amakhulu esiGreek nesiHebheru ubusiswa ukuba honest kwakhe mawuya kuye uyakwazi uNkulunkulu mawuya kufuka ube neqiniso ukuthi uNkulunkulu ngicela ungenzele umusa mina ngiyesehluleki. Asinabo abazalwana abanjalo. That's why iningi lawo mawuthoka kuyathandazwa emasontweni babona bapepereza ngamama babhobhoza laba bathi liyabaheya mashiya maha ebangumsindo kunokuthi amekhona nethi baba angazi iviki lonke ukwenzakalena ngazi ubane ngemlimazile ngazi ngikhulume kanjani ngoba yonke into impilo yakhe nayo yonke into adlela aphila ngayo ufuna uku-justify kwahluleka nemsindo awuyenzile kunokuthi avuma athi ngenze kunabantu abaningi engibalimazile ngenze kunala ngakhulumanga kahle khona. Bayifihla abantu iphambeko noma sebafikile endaweni yokuthola intethelelo. Ubona lapho umathi asithandazeni ngibona lapha njalo uthandaza kwakho uphethe ama microphone baba lo muntu akathandazi lona akathandazi lo.
njengoba solo kusithandazile nje upepereza ngale microphone make kokwacima ugezi kwathula insimbi umthandazo uphelile lona akathandazi lo sabantwana bakaNkulunkulu abayiphilile lempilo uza justify ukuphila emanyaleni sinosisi bethu ebebhisi ngoba lento uya justify ugcina ucabanga ukuthi uyazwakala that's why lento lehamba idala osisi nobhuti ekakhulukazi ake ngiqinise ngapha kosisi igcina idala osisi abaphile emkipitweni kodwa bayanikele esontweni ecount uNkulunkulu akanankinga nomkipito wako ngoba uze wakujwayela ukuthi uNkulunkulu uyamuzwa noma ethanda kade awuzwa uNkulunkulu lutho la uqamba manga azwa lutho simakade iBhayibheli umthandazi wezona akawuzwa athi chapter 9:31 incwadi kaJohana akawuzwa umthandazi wezona ngoba once waze wa-accept ukuyiphila lempilo yoku-justify amanyala akho ugcina ungayiboni into wrong ukuthi uqhubeka unikele uqhubeka useve kodwa uqhubeka uyikipitela soloko ukhiqiza ingane nje unyaka nonyaka ukhiqi nayo ingane hawu kwenzakaleni athi kunyamalala angabe bikho uzobe after 2 years sekuyahamba lokho kumfundisi afika athi hawu chorus leader awuzabuya ne-chorus leader chorus leader lethu buya naye evutha eyimisele ubaba wengane soloko efikile nje athi uthi ubuya ngonyaka ozayo after 2 years naye sibili mawuthi yalandele laba abantu ikhapulu esemkipitweni but emqondweni wakhe ukubona ngathi ku-right because le mpilo yokuphila eku-justifying izono uyiphilile waze wa-accept ukuthi there is nothing wrong ukuthi ngingaqhubeka ngicula qhubeka nginikele kodwa ngapha ngiphile emanyaleni le mpilo leyo usathana uyenze ngamabomu ukuthi abantu baphile kuyo baze bayolahlwa bafe ukuthi ayitshela ukuthi u-right deep down usathana yazi ukuthi akanankinga naye ukuthi akaphile kodwa akayiboni izulu ngoba phile emanyaleni but angeke asizakale ngoba akafuna uku-accept ukuthi actually have got a problem why yini inkinga yakho no ngiyajola yabona mathiwa phakamisela izandla la 90% amantombazana senziwa semjolweni abanye bajola nge-remote babhisi la kuma-social media platform bayithethenana nabafana hamba laphaya sondela hamba laphaya kulo mfana uthi ubani ugatsheni hamba lapho ugatsheni lo dumela lo wamaphini for hour hamba lapho uyofuna kuneposter lapha ayipostile ugatsheni utheni le statement sakhe awuyiveze kodwa kube khuluma uyiveze veze isithombe sakho njengomzalwane wara khohla uyabona abazalwane baposte lapha I'm 33 years all the way from Durban I'm 29 years from Cape Town masusu uyibuza ukuthi lo mzalwane lona uyamaketa amaketa sibona lapho uthi hawu nangu untashinga la naye uthi una 52 la hawu nangu nontashinga la phansi upostile into efika yamshaya ukuthi wafihla ukwahluleka kwabo sinabo abaningi abantwana bakaNkulunkulu abasindisiwe abafihla iphambeko zabo nakuNkulunkulu that's why ngaphansi kwengubo bayamasturbate ngaphansi kwengubo babuka ama-pornography ngaphansi kwengubo bano-teddy bear balala nabo ngaphansi kwengubo banama-toys kodwa mabavela phambi kwabantu yintombi nto ayinamfana uzokutshela ukuthi ifoni yami iclean ayikho clean kunesiphambeko asifihlile akasizakali kuso because iningi labantu abacontrola umoya wama-masturbation baseyikweletini bacile baney'nkinga ezahlukahlukene ngoba kuneyiphambeko ayifihlile usathana umcontrola khona ebumnyameni noma ungavutha phambi kwabantu vele uright kodwa kunento mawuwedwa wazi ukuthi le nto iyangehlula kodwa mawuvela phambi kwabantu uboJohn Cena yokudla uzuzace ofihla iphambeko zakhe akayikuphumelela ngenzeka wena ungakwazi kodwa abaphila kani bazokutshela ukuthi le nto sengisigqila sayo umasturbate noma ngasathandi ubuthonga abusaveli ngaphandle ukuthi athe ukuthi kancane now this kind of life impilo abantwana bakaNkulunkulu esesiphila kona iningi lethu but masivela phambi kwabantu sivela si-right but deep down we know enhliziyweni zethu ukuthi asikho right why samastarisha le nto kuvela kahle si-right phambi kwabantu that's why umuntu onalo mqondo uma wakhe wenza into noma uma wakhe wakhulelwa noma wakhuleliswa vela benenhliziyo encane bazongijaja phela abantu bayakhuluma yabona lento mayichaza bayakhuluma phela hey ngathi yimi ngaqala ukukhulelwa cha laba bantu bayakhuluma umbuzo ukuthi bazokhulumelela angithi wenza into wrong kanti wena ufuna ukukhulunywa yini cha hey bayanakana nkosiyami bayanakana hey
cha bazobuza ke ukuphi umuntu akaphume kimi kunomuntu uthi bomuzwe ekhuluma lo mzalo nakukho kuyisola ayikho into ayibona enhlizweni ukuthi angenzanga kahle ekukhuleleni kwakhe nasemanyeleni akhe uzokhuluma ngomama abathanda indaba nomama akunamama uthanda indaba la wena usilethele indaba thina sasinakela inkosi vumbu qamuka nesisu wena usinakeza indaba nje awunathi uthanda indaba zami bela kube sithanda indaba ngazihambe seyodelisa wena usilethele indaba esontweni uvumbuke nesisu singasazi uthathapha uMaria kuphela waqhamuka nemangaliso ekhulele zomoya ngcwele ebathanda indaba cha nkusambayi thanda basakhuluma unamanga ukuthi awufuna ukuaccept ukuthi uhambe uyemithi ukholwa kunabantu kulomhlaba lo bangafuna ukuvuma nje ukuthi benze into wrong nifuna ukusihlebisa sinakela indaba zethu thina akela indaba zethu nangu uyavumbuka uyasikhulumisa wena athi verse number 9 silapha ku First John chapter 1 verse number 9 athi 9 uma sizivuma izono zethu uthembekile ulungile ukuba sithethelela zona asihlambulule kuko konke okungalungi ngoba ukuthethelelwa enye into ukuhlanjululwa enye into kuyenzeka umntwana kaNkuluNkulu athethelele okwenzeni ethethelelwa ekwenzeni lento asuka yenzile kodwa angahlanjululwe kukho ngamanye amagama ungenzeka uxolele kulento oyenzile kodwa mawusuka la lokho kwenze namhlanje uxolele khona kodwa the cause or the root yalento ekudrive ekwenzeni into yenza ingaphumile. That's why ungaqhamuka nengane kufika uxolise ebandleni bazalwane ngenza iphutha sengikhulelwe ibandla lonke lokuthethelela but i-desire noma impande okuyiyona ukudivela ukuyokwenza lokho ayiphumile le ngane yothi mase iqala kuba namazinyo uyophinda usendela ubaba kaBoy awu message abanopopa lama lukuzana ama emoji anopopa bola futhi I can't sleep without you impande ngoba isukanga so ke kuyenzeka ukuthethelelwa nakhona ukuthethelelwa ovunyiwe ovumile meqeda ukuvuma bese thola a total deliverance ngamanye amagama kusephulwa the cause emlidela kuleyo nto kunaba esiloko sibathethelelile bethethelelwe kodwa into ebalidele kwenzena kuphumile that's why baqhubeka khona mekhulela kulonyaka uzobuya ngonyaka ozana enye ingane egoneni kulonyaka uzobuya no ayo unyaka uzabuya no aya nyonyaka ulandela abuya no aye abuya no ayu njalo bahamba lapha amagama engane zakhona engaphele uyithole kholwa esindisiwe ngoba la ensindisweni ingane zakwethu uyathethelelwa bese uhlanjulwa in other words you uthola a total deliverance. That's why iBhayibheli lithi kwake kwaba namadoda aye kuJesu aye nochoko kwathi wahamba eveza kuba priest njengosiko lakwaJuda lithi iBhayibheli abanye ababuya kwabuya oyedwa lo abuyayo wathola a total deliverance ngamagama kwadilwa nekhosi eyamlidele guleni ngoba uma wake wasivuma isono sakho wavuma iphambeko zokwenza kwakho le appetite yokuthanda ukulala le appetite yokuthanda amantombazana nezinqa kunenye indoda la ngangikuzigama la iyayithanda izinqa le ndoda ayibambi le ndoda futhi ayimfihli iyayithanda izinqa izikhathi ipost ubona lo mzalwane noma athi le uphumile kulezi zinto kodwa appetite ezinqa kuleli kholwa ayiphumile thana amen. Ofihli iphambeko zakhe akaye kuthethelelwa nawo ke iBhayibheli ke lithi uma sivuma izono zethu kune process yokuvuma baba ngenzanga kahle la kube iphutha lami la khona ungekho umshovayo kungekho khona umkhombayo ukuthi uyena accept iBhayibheli leso
leso sono sivumile uNkulunkulu uyakuthethelela kuso meqeda ukukuthethelela kuso kunikeza a total deliverance usephula impande the cause yaleyo nto ekulidela lokho. That's why Jesu mefika ku chapter 9 athi angizelanga kuzochitha umthetho kodwa ngizogcwalisa. Athi emthethweni kulotshwe ukuthi ungabulali. Uthi uJesu impande yokubulala inzondo. Umuntu akasuka abulala umuntu uqala ngokumzonda. So ke into kumele uyenze ukuze ungabulali ukuthi umuntu ungamzondi ngoba kuyokulidela ekubulaleni. So ke uJesu ma efika ekuthola ukuthi uthanda amantombazana uzodila nekhosi iappetite ekulidela kulaleni namantombazana yokunakana nezinqa nezishwapha nelende nabafishane ukuthi amehlo akho kumele alungiswe ukuze unganaki izinto ezikulidele kuoneni. Kodwa abantu abangafuni ukuvuma iphambeko zabo baye kuthethelela. iBhayibheli wethembekile ke uNkulunkulu. Uthembeke kakhulu kulabo abayivumayo, uthembeke kakhulu kuleyo ngxenyana. Akwenzeki uma uyivuma izono zakho uye kuye baba ngiyavuma ngisehluleki. Angihambanga kahle phambi kwakho. A perfect example kwake kwabakhona indodana yolahleko, indodana eyathatha isabelo seyifalayo. Lithi iBhayibheli yahamba yayezweni lasekudeni yahlaphaza yonke impahla. But lithi iBhayibheli when he came back to his senses mase ibuyele engqondweni zakhe wakhumbula ukuthi ekhaya lika baba unezisebenzi eziningi akhe ngibuyele khona. Lithi iBhayibheli ma ebuya wavuma kuqala ukuthi wonile. Lithi iBhayibheli uyavuma ukuthi wonile phambi kukaNkulunkulu naphambi kwakhe wa accept iphutha akayichazanga isizathu sokuthi ukuthi sasilala singadlile. Mina ngabona ukuthi mhlambe mawufa umalume uzothatha impahla ngabona ngathi umfowethu. Lithi iBhayibheli wa accept ukuthi uwonile phambi kaNkulunkulu naphambi kukayise. And for that reason wanikezwe elinye ithuba. Nabantu abangafuni uku-accept ama-mistake abo abawenzile kunokuthi bavuma bakhanda indlela uku-justify amaphutha abo. That's why ke ma wakhe wabakhuza ukuthi anenzanga kahle bathi niyasijaja. Zifundisa ke empilweni ma ungafuni ukulimala ukuthi accept if you have done something wrong. Vuma ukuthi angihambanga kahle. Vuma ukuthi angikhulumanga kahle. Vuma ukuthi lo mshado uxovwe yimi. Yabona nje imshado namhlanje exega nje ngicela ukukhuluma iqiniso mina ngiyangitshela le mshado ehleli kabi namhlanje uyedwa uxove lo mshado uyedwa nje dwe khona wakhetha nje ukuthwala ikhanda lakho veza isimongo waqinisa ikhanda nje kwathiwa kwathi kuyazama aqinisa ikhanda nje kwathiwa kubikela umndeni kuthiwa kuyazanga wavela aqinisa ikhanda wangafuna ukuaccept ukuthi no kahle kahle mina la lo mshado uhambe kwaze wafika la ukhona namhlanje kunoyedwa nje wakhetha nje kuba uJohn Cena avezi ikhwapha zakhe la ngenasidingo khona. Kwibhadi ukuba nomuntu empilweni ongakwazi uku-accept ukuthi have done something wrong. Akundaba noma uthi ukuphi semsebenzini ukuphi. Noma uthi uyiboss wa-accept ama wenza iphutha phambi kwabasebenzi. Ukuthi ngenza iphutha. Ukuthi uyiboss is true but vuma ukuthi no but ngenza mistake. Uma sivuma izono zethu wethembekile uNkulunkulu kusithethelele zona bese sihlambulula kuko konke kungalungi. Asephule impande ezisinikeze appetite yokuphila emanyaleni. Vuma nje ukuthi uqamba manga. Musukulanda nje uthi cha ukuthi ngevuma uthi ngiqamba manga. uNkulunkulu akwelekela unikeza total deliverance ukuthi awunalo iqiniso. Lento eqamba manga nawe uyayazi nje ukuthi unayo ngokuthi uma utshelwe into mase uyoyichaza ufaka ispice. Musuchaza ukuthi unamanga accept nje ukuthi unamanga man mina ngamanga noma ungakakuvumi lokho abayokutshela ngelilanga uyoxabana nabo. Ungabi nalomqondo onabantu besifazane. Abantu besifazane bakhe bakubuza into uma ungaphendula iqiniso unoxabana. Umuntu wesifazane mangakubuza ukuthi hawu ngathi sengikhuluphela yazi ufuna ungavumi ukuthi ukhuluphela umphikisa uthi haya ukhuluphela ngoba wavuma umtshela iqiniso ngixabene. So ke bafuna ukuthi njalo uma ebuza into ekuyona yona ungayivumi into ekuyona yona ngoba mayithi hawu ngathi sengikhuluphela ubona kanjani wavuma isukile. So sinabantu abanjalo ke abafuna sibatshela ukuthi uyazi ngathi uyellow bone emnyama umuntu ngoba uma umthetho umnyama ngixabene.
lawo wesifazana abanqeni ukuthi aze kuwe aze nempahla ogqoka afika ukukhombisa athi i-right le uvuma uthi i-right yothi mase ebuya agqokenye uthi hawu manje bengibuzelana le platform abantwana bakaNkulunkulu abasindisiwe egameni likaJesu mawukhona la ungakholwa siyathemba ungenele ukuzofunda ayekubhikisana so memezala namhlanje ebusuku ngani zakwethu one of the things ezoselekelela ngoba sesalindele kubuya kwenkosi ethu uJesu asibe neqiniso kithi iba neqiniso kuwe iba neqiniso phambi kwaNkulunkulu ibe neqiniso naphambi kwabantu bonile musukuvela ube isigora nalo ubhede khona siyakwazi uyindoda ushilo uthi indoda yakwaZulu wena awuzo ngomfazi kodwa mawubhedile vuma phela ukuthi wenza iphutha. You cannot be a man leading by example efamily yakho kodwa ungavuma ukuthi wenza iphutha bayokufunda kubani ukuthi kuyaxolisa umenza into erongo namadoda aphika inkani nje umfazi noma ngathi wenzane uyophika inkani nje athwala ikhanda la kabanga umsindo kunokuvuma ukuthi no but this time around ngenza iphutha man it was a mistake sorry bapepereza konke abakayikho nje ngoba bayekhulumela kodwa kusale ukuthi khona ngixolisile ukuthi angenzanga iphutha uyafundisa ukuthi orongo akayifundisa ukuxolisa ma wakhe wamona uNkulunkulu hamba kuyotshela iqiniso bafethu akhe sikhulumeni iqiniso iningilethe thina ngesimbona uNkulunkulu I'm telling you the truth yeke indaba okuvuda nokukhohlisana esontweni lakho deep down enhlizweni yakho you know Nahum chapter 1 verse number 3 uNkulunkulu mkhulu ngothande waphuza ukuthi ukuthela kodwa akayikusho nesonto umsulo mina nawe siyazi ukuthi it's impossible ukuthi umbone uNkulunkulu njoba sikhuluma kanje uyazazi izinto ozazi deep down your heart inkinga yakho ukuthi ufuna ukumotivate but everything's going to be okay you are going to make it you are going to baqamba manga noma ngathi you make it impela but at the end of the day jehan bedifir you make it impela kodwa uyesogweni because ufuna abantu abangeke bakutshela ukuthi awukho right because once umuntu akutshela ukuthi awukho right izitha zakho baningi abantu besifazane maningakhe nibe neqiniso abangani beni batshotha ugqokanga kahle athi umfela umono ngoba ufuna umncome noma ebheda sibaningi sonke nje basihlelelana namhlanje ebusuku deep down your heart you know inhlizweni yakho ukuthi angeke uNkulunkulu ethembekile lithi iBhayibheli akayikusho konesono ukuthi akanaso kuloko kumele ukwazi konke umbozile kuyambulwa kelilanga Ncwadi kaMshumeli chapter 12 amavesi okugcina lithi naku kuphela kwendaba lapha sekuzwakele konke emesabeni uNkulunkulu ugcina imiyalo yakhe lokhu ngakwabantu bonke uNkulunkulu asilifundeni chapter 12 Mshumayeli Ecclesiastes chapter 12 mavesi okugcina lapha phansi sobabili siyazi ngoba sifuna ukuphila kulama justification esiphila kuona sifuna ukuqhubeka si right singekho right amaphutha ethu sifuna ukuwavuma ebandleni basithethelela bathenza iphutha kanti sibhizi nalabafana siyathandana nawo silala kubo yibona basifundisa izikole bona ba rent ama room uNkulunkulu yakwazi lokho noma abantu angeke babe nankinga vela sinalo izulu kodwa uNkulunkulu yakwazi ukuthi uyiqili phambi kwakhe chapter 12 verse number 13 Ecclesiastes chapter 12 verse number 13 and 14 sifuna ukumamezela bafowethu ngale kwamavesi namagama amakhulu esiGreek but we are preaching the gospel ekwenza umuntu aphenduke aphile azazi ukuthi angaphili ubuqili lento yoku-acta gospel angeke kuyisendawo yoku-acta i-holiness ngeke kuyisendawo ningi lethu siphile emanyaleni but masivela phambi kwabantu sihlemeza if everything is okay it's not okay it's a piece of advice I'm telling you it's not okay uNkulunkulu yakwazi lokho Ncwadi kaMshumayeli chapter 12 khona usefikile lapho mfethu sanibonani khona sekhona chapter 12 verse number 13 phenduka ithuba malisekhona lokuphenduka asiphendukele esontweni siphendukele embusweni chapter 12 verse number 13 naku kuphela kwendaba lapho sekuzwakela konke emesabeni uNkulunkulu hayi befundisa isonto hayi umphakathi hayi uma wakho nabazali bakho mesabeni uNkulunkulu naku kuphela kwendaba lapho sekuzwakele konke emesabeni uNkulunkulu
Nakuphela kwendaba lapho sekuzwakele konke emisabeni uNkulunkulu nigcina imiyalo yakhe. Ngokuba lokhu ngokwabantu bonke. Umfundisi, ingane kaMfundisi, inkosikazi kaMfundisi, chorus leader, ama-young lion, no prophetess, no bantu, lokhu kungokwabantu bonke ukumesaba uNkulunkulu nokuyigcina imiyalo yakhe. Ngeke siyigcine simesaba uNkulunkulu masafuna ukuze ajustifya ekuphile kwahlulekeni kwethu. Ngeke. Kunabefundisi kumele ba-accept ebandleni ukuthi balikhohlisa ibandla, babhubhudla imali esonto. Avume nje kunengane alala nazo wayilimaza okholweni. Kunezinto kumele uyi-accept nje. Ngalo uhamba uya-justify ngoba kunabantu abafuna ukuyi-justify noma sebebhedile ukuthi yona le ngane eyalinga umfundisi unamanga, kunengane elinga umfundisi la. Wayeshela ingane. Walala nayo. Masalala nayo ke ibandla lonke lima naleli dry bond ingane yeshawa. Naye umfundisi akavuma ngeke ame phambili. Uyolandela ama dry bond azomvikela ke ulinga umfundisi unamanga, kunemfundisi olingiwe la. Kofuna naye accept ngelilanga bephambi kwebandla athi bafowethu kwayenzeka iphutha. Sekukubo ke ukuthi bayakuxolela noma baxole. Kodwa kunabantu kumele bavume. Ngoba noma ngathiwa uyabaqola abantu noma ubathumba umqondo ukuthi basayide nawe, but deep down your heart you know that futhi ukuthi kwayenzakala ini ukuzulala nale ngane. Leso sono lelo cala liyohlala limile phambi kwaNkulunkulu. Noma ungalivuma ngaphambi kwabantu khona la uyolivuma khona ngoba sekulate. Ngoba izinto ezimboza namhlanje khululeka. Nabahamba phansi kwegcobulo bobumnyama bamaphansi kwezihlahla ngelilanga uyoma sekukhanya. Ababhema nje babebhema nje basazobhema kusekukhanya ngoba uma ungafuna ukuyivuma la phambi kwabantu izona uyishiye kunala uyivuma khona ngeke sakulekelela. Abajola bejela ngokusemthethweni abangafuna ukuphenduka manje bavuma ukwahluleka kwabo uNkulunkulu abathethelela ngale kwethuna akusekho ukuphenduka. But uSathane usikhande ngalendlela ukuthi asiphile kulamanyala si-justify, siphila sikhanda indlela sibe amagundwane akhona esontweni size siyofa ngale kwethuna sikisolo sithethelelwana. Wayifundisa empilweni masalitholile ithuba ukuphenduka. Ulumshumayele ke kuverse number 13. Naku kuphela kwendaba lapho sekuzwakele konke. Mesaba uNkulunkulu, gcina imiyalo yakhe. Ngoba lokhu ngokwabantu bonke. Verse number 14 wakona ngokuba uNkulunkulu, hayi bafethu, ngoba uNkulunkulu uyakuyisa yonke imisebenzi ekwahlulelweni kanye nako konke okufihliwe noma kuhle noma kubi. uNkulunkulu uyakwazi wena ukuthi uyaphuza, uyakwazi uNkulunkulu. Yithi singazi uNkulunkulu uyakwazi ukuthi uyaphuza. Uyoma. uNkulunkulu uyakwazi ukuthi inceke uyoma. Uyakwazi. uNkulunkulu uyokuyisa ngelilanga uma ungasivumanga leso. Muzukuya justify ukuthi no, actually the Bible doesn't say we must not drink, but it says we must not get drunk. Kuleka sichaza isiGreki nesingisi. Uyosichaza kahle phambi kwa la. Uma ungafuna ukuvuma ukuthi uyaphuza yekela utshwala. uNkulunkulu uyakuyisa yonke imisebenzi okwahlulelweni. Bathi ngihle noma uthi wamibi iyayoma phambi kwa. Emihle phambi kwehlalo sikaKristu. Emibi phambi kwehlalo sikaNkulunkulu. Sifuna ukubonakaliswa phambi kwehlalo sikaKristu. Ilona loya amukeliswa njengokusebenza kwakhe. Sambulo chapter 20 verse 20. Ngabona sihlalo esikhulu esimhlophe noyahleli kuzo wabaleka lezulu nomhlaba. Alitholelanga ndawo yokucasha. Uthi ngabona abakhulu nabancane bame phambi kwesihlalo sokwahlulela. Ilona lo wehlulela ngokomsebenzi yakhe. Sazoma emihle yaphambi kwehlalo sikaKristu, emibi yaphambi kwaNkulunkulu. uNkulunkulu uyakuyisa yonke imisebenzi okwahlula phambi kwaNkulunkulu, phambi kwakhe. Uyakuyisa. Uyakwazi uNkulunkulu ukuthi uyoma. Kwazi kahle yini yithi singakwazi. Siyayisola kodwa imilomo yakho nje beyibovu ngawo uyabhema lokho. Mase uyichaza lento yokubhema ukuthi ngisuka ngishawe kanti uyachaza makuchazela abantu kodwa usimakade uyakwazi ukuthi uyabhema. uNkulunkulu uyakwazi ukuthi wena umuntu wesifazane ongathambekile emshadweni wakho. Wena ukhona emshadweni ya entertaining abafana.
ubafakana ubreka icovenant owayenza uNkulunkulu waba ufakazi kulomshado ufaka abantu phakathi kwesivumelwano indoda ke kwazi ukuthi uNkulunkulu yakwazi iwena uthanda nechaos ngelesa unkosikazi wakho abantu phakathini ngoba sivumelana nasensayi ngomphetho ohloniphezana uNkulunkulu yazi lokho uma leso sona ungayivumanga kule kuyivuma sekulethi asikho isona senziwa la ngeke sivunywe oyivuma izono zakho yakuthethelelwa asikho isona singavuma ngicela ukutshela noma wathi wakhipha izisezulu 10 walala namadoda awu50 noma 100 noma 5000 amadoda I'm telling you mosaphila kulomhlaba lo you still got a chance yokurepent uthethelela ku I'm telling you usinikeze guarantee uNkulunkulu yena oxolela abantu yena othethelela abantu hayi mfundi citizen uyena obathethelela izono uma beya kuye bevuma ukuthi baba asenzanga kahle nandaba nokubulela amadoda awu50 nandaba nokubulela abantu abo70 kodwa kuNkulunkulu abayivuma izono usinikeze le assurance ukuthi asikho isona singaxolela uma sivunyiwe kodwa engakazi vunywe imboziwe. Mina, I will give you a piece of advice. Kungcono uvuma ngapha uhleke kwabantu. That's a piece of advice. Ungcono uvuma ngapha bekuhleka abantu. Kunokuthi ube uclever khala impilo yakhe yonke. Uphinde. Kungcono uvume ngapha abantu bekuhleke. Kungcono uvume ngapha umyeni wakho akudivorce emethanda ukudivorce. Ungcono uvume ngapha unkosikazi wakho akushiye emethanda ukushiya. Kuyokusiza lokho. Abanye ngicela ukuyisho lento. Abanye emshadweni. Ngaze ngikhuluma nobani kodwa ukhona lento le ibeke ke enhliziyo nami angisho ukuthi sengiyaprofit. Kodwa ikhona lento for the fact ukuthi idropekile nje khona khona. Abanye bashadile basemshadweni batholana phakathi begule HIV positive. Ilo wakhomba lo kodwa khona wazi ukuthi lento yaqhamuka nobani wadecide omunye unje uqamba amangagoloza athi yena kwasha kwacina akazi kwenza la yini ngiyatshela uyokubona ngelilamo ofika phambi kwakho ngoba yobe indoda yakho noma unkosikazi wakumqambela amount awazi kodwa ubeni wazi ukuthi wena owahamba wabuya naloku kugula la usuka khona wafika emshadweni wayithulela wasuqede mase kutholakala wangasho wavuma waxolisa bese impilo iqhubeke wadecide ukuqamba manga wayithula khule uNkulunkulu uyakwazi abaningi bawuphapha makwalasha ngiyakutshela mina bafowethu masikhuluma ngokukholwa sisho ukuphenduka nokupheleliswa ekukholweni hayi amanga nobuqili ngiyakutshela mina bancane kabi bengibona uNkulunkulu bancane kabi siyezulwini because lezi zinto iqhubeka zikhona emshadweni kunengane engamahlonga ndlebe ubathi uyibuka ukuthi uzwana lo namakhala kodwa uthi ingane kwasibiya le ukuthi awunabo ufakazi ebuthini kodwa lapha abantu kunendlela abagayine ngayo istrength sokuqamba amanga bangazi ukuthi lamanga bawaqamba uphaphamisa sokweni ngelilanga ongayivumi izono zakhe akaya kuthethelelwa kukho ngicela ukuphinda this is a piece of advice i-advice yami ithi vuma manje uhlekwe noma udivorce uma ufuna ukudivorce noma ebukisa ngawe okwesikhashana kodwa uyohlala ukuphila okunaphakathi kunokuthi uqhwatshela izandla ngapha kanti uyokhala impilo yakho yonke. You must choose. It's a piece of advice. Musuka justify amanyalo uphile konqhubeka uphila kuwo. Kunezinto omele uyi-accept empilweni. Ukwahluleka kwakho khona kumele uhambe wakutshela ukuthi mina ngayenza ukuthi. Abakwaziyo lokho bahamba bayivuma izinto abazaziyo. Mina wayenza ukuthi ngaxolisa. Abanye bahlanyisa abafowabo baceba ngabo. Wabuya wasindiswa angasho kuba ekhaya ukuthi kwakuyimina ngayenza ubhuti ukuthi. Kunemshadi yaphela yaqedwa uwe. Akwaziyo ukuthi wena wakhanda wayenza ama SMS. Akwaziyo ukuthi wena wathanga bathatha amasimkhathi emgwaqeni. Wakhanda ama SMS ngathi indoda thizeni noma ngathi umfazi othizeni kanti kuvela kuwe. Kwaxatshana emshadweni. Yazi yaphela umshado wathula athi inyawo uthi ubalayile. Kodwa uNkulunkulu yakwazi lokho khululeka. Yakwazi usimakade. Uyokubona ngelilanga. Lelo cala lelo ufaka kumashelufu. Abanye waboleka amafoni abo wathola izithombe zabo ezinqunu wayithatha. Wa-create ama-fake account wayiposta kuma-social media platform wathi uyabalaya. uNkulunkulu yakwazi lokho.
Kwangaziwa kuze kube namhlanje lezi zithombe zafika kanjani zaphoswa uwe. Vala umlomo uthi ngimlayile emkhipha ukusa. Simakade uyakwazi ongasivumile isono sakhe. Akaye kuthethelelwa kuleli nakwelizayo. Lokho sukushona namhlanje ebusuku nganza kwethu ngoba sasenethuba. Sivuma izono zakho, vuma. Vunywa kuNkulunkulu, izono evunywa kulo asinamandla usithatha. Ngicela ukusho lo bafowethu. Ngicela mina angivumisana nabantu izono. Izono evuma uNkulunkulu. Umuntu izono ivuma kulo wawo nakuye. Mawona uzwana ukuxolisa kwe uNkulunkulu yena kuyena. Awoni mina yovuma kusibani benze into nje. Siyayenza le nto. Ungakho ngifanele ukuthi uzovuma izono kimi asivumise mina ngivumisana nezona. Funa nje uvumisana kwezona ngiyifuna ngenhliziyo ngiyacabanga ukuthi hey usukula wakhe wathi yena wabulala kanibani manje mangikhulumele ngibamba ngoba mawukhulumela kuthiwa hey uzwana oseshumela ngathi angiyivumisa izono yenza noma ukhaba kangifunela ukuthi ufuna uvuma izono kimi. Mina mangifanele udinga advice ngibeka ayivumisana kwezona. Cha, ngiyivumisa izono. Hamba kulabo abathi bayivumisa izono. Izono ivunywa kulo muntu omonile. Makwachitela unkosikazi wakho umtshele nje unkosikazi ekabheda la. Ngaxolisa. Bese ya kuNkulunkulu. Awukwazi ukugila unkosikazi wakho bese uzoza ke imuthi uzovuma izono. Unkosikazi wakhe esala esehlathini. Ayikho into nje. Mzakwenza ubuqili nje. Kodwa muzukhanda indlela ukujustify ukuhlala amanyaleni. Kunabantu abangafuni ukuvuma ukuthi they've done something wrong. Abagcini ngokukwenza phambi kwethu bakwenza naphambi kwaNkulunkulu. Ngeke kuthethelela. Umpostoli Paul mechaza ngokubulala kwakhe abazalwane uthi mina ngangisona esikuthi ngisona esikhulu kakhulu kunabapostoli. Akalindanga umunye umuntu azokwazi ukumlebula wayilebula yena ukuthi ngangimubi kakhulu. One of the reasons eyiveza yena ukuthi mubi kakhulu kunabapostoli ngoba phakathi kwabapostoli akekho wakwabulala abantu. So wayitshela yena wayiveza ukuthi mina omubi kakhulu kunabapostoli. Yeke lento uzajustify ukuphila amanyaleni. Yeke. Nabantu abaphelelwa umsebenzi baxova uwe. Wena wabapimpa kumaboss wathi wena kwasha kwacema. Aw amen. Kunombuzo lo uzwana sithini ngombhalo othi uma uKristu wafela izono zethu asenazo noma sithethelelwe. Nadibhete ngayifuna kodwa ake ngikuchazela. uJesu akafela ngumjolo. Ngathi uJesu fesiphambano wangafela abantu abajolayo, wangafela abantu abakhonza amadlozi. Isono uJesu asifela isisodwa. Isiphambeko esenziwa uAdam ensimini yaseEden. That is the only thing uJesu ayifelayo. The rest iloko kwenziwa yithina. Sinamandla phezulu kwakho. Ukuchazela lento simple understand. uNkulunkulu afaka uAdam uma uNkulunkulu afaka abantwana bakwaIsrayeli eKenana. Wabulala ingxenye yesizwe, the rest washela uIsrael ukuthi lezinye izizwe akayibulale yena. Amalunga ezona ekhona emzimbeni wethu sinamandla. Mina nginamandla ocontrol inkanunko, nginamandla ocontrol amanga, nginamandla that's why iBhayibheli sithi ungakwenza ukuthi ngoba uNkulunkulu uyasuke yazi ukuthi namandla kodwa ikhona into engangeke ngibe namandla kuyo ukuyithethelela ukuyihlenga esiphamba kwene senzo Adam ensimini yaseEden ngangeke ngikwazi ukuzenza lo. That's why lithi iBhayibheli incwadi namaHebheru ithi igazi lezilwane lembuzi lalinganawo amandla lokubenza baphelele laba bengena njalo unyaka nonyaka endaweni engcwele laba igazi. Athi kodwa thina sinompriest omkhulu wangena kanye endaweni engcwele ngelakhe igazi. Besathi umbhalo wamaHebheru chapter 10 athi ukuba isivumelwano esidala sasinganali iera ngabe uNkulunkulu akasenzanga esisha. So ke isona uJesu asilengele emthini wohlazo esiphambeko i-disobedience yenziwa uAdam ensimini yaseEden ngoba uNkulunkulu wethe uma wakhe wadla nokudla yokufa nokufa yiloko uJesu asihlenga kukho. The rest sinamandla phezulu kwakho wasinikeza igunya. That's why lithi iBhayibheli ke ningakhohliswa umuntu. Abayenza lezi zinto abayokungena embusweni wezulu. 1 Corinthians chapter 6 verse number 9. Aba Atesifunda lento le chapter 6 1 Corinthians chapter 6 verse number 9.
ngiyakule ndaba ezona lo mfo obuzayo noma ufo noma usisi babuza le livangeli legrace kuthiwa once uJesu wasithethelela konke sekuright. 1 Corinthians chapter 6 verse number 9. Akukho umuntu la uthi uJesu wafa kanye and so for that reason sonke siye ezulwini ayikho into enjalo. Mophile amanyalo nje 124 uyemlilweni phela. 1 Corinthians chapter 6 verse number 9 kepha nazini ukuthi abangalungile abayikudla ifa lombuso kaNkuluNkulu. Na ningadukiswa nezifebe sothi mawukhona wahlengwa ngegazi lika Jesu kodwa eqhubeka efeba akaye ezulwini esindisiwe kodwa efeba akayimbona uNkulunkulu. Kepha akanazini ukuthi abangalungile abayikudla ifa lombuso kaNkuluNkulu ningadukiswa nazifebe. Number 1 abaye embusweni nabakhonza isithombe abaye neziphingi aziyi nezihlobongi aziyi nabesilisa abalalanayo lezi itabani aziye ezulwini. Verse number 6 verse number 10 namasela akhohlwa abayilapha nabahahayo abayilapha nezidakwa labathi no mina I just drink ngama occasion lutha uyindawo uthi iBhayibheli nezidakwa azilapho nezithuka labantu abathi uthi nge-straight talk ethukana nabantu inhlambu uthuka kuze kubaleka izinja abayilapho noma wasindiswa lafika ivangeli kuwe kodwa uyi nezithuku nabaphangi abayikudla ifa lombuso kaNkuluNkulu. Besathi verse number 11 bebenjalo abanyekini kepha sebahlanzwa sebalungisiswa sebangcweliswa sebalungisiswa ngegama lika Jesu Kristu nangumoya kaNkuluNkulu wethu. Galatians chapter 2 verse number Galatians chapter 2 ufuna ukulungisa lento yokuthi abantu baqhubeka emanyaleni bese bethi hayi kufana naleli verse eliku Romans chapter 8 verse number 1 lele lithi akusekho ukulahlwa kwaba kuKristu Jesu. Lela verse lilahamba elifunda ngeamplified noma ulifunda ngoKing James. Lela verse maliphelele alithi akusekho ukulahlwa kwaba kuKristu Jesu bese liyaphela cha. Lithi lela verse akusekho ukulahlwa kwaba kuKristu Jesu abangahambi ngenyama abahamba ngomoya. Okusho ukuthi noma bekhona abantu kuKristu Jesu kodwa baholwa inyama bayolahlwa. Ngoba Galatians chapter 2 chapter 5 imsebenzi yenyama verse number 19 Galatians chapter 5 verse number 90 kepha imisebenzi yenyama isobala kungukuthi ubufebe umuntu ofeba yaka ezulwini nokungcola ka ezulwini namanyala nokukhonza izithombe nokuthakatha nobutha nokulwa nomona nokuthukuthela nokubanga nokwalana nokwahlukana nomhawu nokudakwa nokuxokozela ngokunjalo engandulele kunitshela ngakho njengokuba sengani itshela ukuthi abayenza okunje abayikudla ifa lombuso kaNkuluNkulu. So akekho umuntu osindisiwe bese uthi phila noma kanjani ngoba uKristu wafela izono zethu. Uma you have that kind of gospel uphapha makwalasha bani mabenza iphambeka abavumi. This gospel of grace ukuthi hawu sewusindisiwe sekwanela kusikho umuntu mayenza into wrong akaphenduke. Ayikho in this gospel la once off ayikho kanjalo manje aseke nokhola sophila emanyeleni siyobuya sizophenduka. Lokho esikushoya nganza kwethu namhlanje ebusuku kukodwa ilokho ukuthi ma uyenza into wrong ophenduka ma kukhona okurong okwenzile phenduka salinikeza ithuba. uNkulunkulu endlela asithanda ngayo usithanda ngalendlela yokuthi abantu abaphenduke ithuba lisekhona for the fact ukuthi akabuyanga ngeyi wese ubuya nini nge-23-24 September waphinda wangabuya nge-7 nange-8 elinye ithuba lakithi bebesho njalo abafowethu bathi uzobuya usalinikeza sasinikezela ithuba. Ngiye ngithi mina sesiqede ngiye ngithi mina ngokucabanga kwami nangokubona kwami the reason why uJesu angakabuyi noma wena ungakafi, number 1 uNkulunkulu sakunikeza ithuba lokuphenduka, number 2 sakunikeza ithuba lokuqedelela iassignment yakho akwakayiqedi. And lento yona isizathu sikwenza usaphila kuze kube namhlanje. uNkulunkulu sakunikeza another chance yokuthi lungisa amaphutha akho noma unikeze elinye ithuba lokuqedela assignment yakho akwakayiqedi. Lezi zinto ezimbili mhlaza zaphela uyoba ungasekho la.
balithola abanye ithuba abaphendukanga. Sikhona nje basimemezele khona ozwayo ukuthi umoya ongcwele ukhuluma nami ukuthi angiwayeke lamanyala athi angiyophenduka ngelilanga. Khona abanye bathi ngiyophenduka sengishadile engazi ukuthi uyoshada nini. Bese ngathi sikhuluma kanje kanti uyofa kusasa. Seka sami simvuselelo la endaweni yangakithi ngathi simvuselelo laphana sasishumayela umama wakhona kuleli khasa sidonsa khona ugesi. Wathi hayi cha ubaba unithandile shem uyeza nasemvuselelo wangaphenduka kodwa aliphelanga iviki simvuselelo washona. Umama wakhona waphenduka ubaba washona engakholwa. uNkulunkulu ethembekile ukusinikeza elinye ithuba. Silana namhlanje simemezela kubo bonke abantu abalalele ingoba singazi ukuthi siyoshona nini. Ingoba singazi ukuthi siyofa mhla zingaki. Bakhona abashona izolo, khona abashona namhlanje, khona abayashona kusasa. Bonke bebenamaplan bebeplanile ukuthi kupheleni kwenyaka bayokwenza ini. Kodwa uNkulunkulu wonke umuntu endlela amthandayo uyamnikeza ithuba lokuphenduka ukuthi nali ithuba athi ngiyophenduka mhla kwasho utshelo ubani ukuthi uyofika uDisemba mhla ka31. Ngekho wazi. Mase ulizwile nokulizwe izwi wayenza likhuni inhliziyo yakho. Simemezela ukuphenduka kubo bonke abantwana bakaNkulunkulu abalalele emaphutheni ethu onke esiwenzile sibabi phambi kwaNkulunkulu. Uyena uNkulunkulu futhi asazi abantu abasazi ukungcola kwethu, abasazi ukuthi sibuyaphi, abasazi ukuthi singcole ngayiphi indlela, abasazi miphi imisangano esiyenzile, abasazi sihambe kangakanani, kodwa uNkulunkulu uyasazi. Akukho kusithakele phambi kwamehlo akhe. Kodwa ngoba simemezela namhlanje ebusuku siyamemezela ukuthi kuwo wonke umntwana kaNkulunkulu oyizwayo nobonayo njengoba simemezela ukuthi uyazi actual honest speaking yimi lo mina ngiyiqile phambi kwaNkulunkulu ngonakele ngingcolile futhi uNkulunkulu uyakwazi uNkulunkulu uyakwazi. Simemezela ukuphenduka nganza kwethu memezela abantu soba nabo ngelilanga embusweni wasekhaya. Asimemezela khona ukusonta nokugcwalisa inamba sesontweni abantu bayiphilela emanyaleni baphila izwe lithi iBhayibheli othanda izwe nezinto ezikhona ezweni kusho iBhayibheli uyisitha senkosi ebuyayo ezweni but there's nothing wrong. Ungaphila noma kanjani ungadlala noma umuphi gospel ungagqoka noma kanjani ayikho into enjalo. I'm telling you the gospel olithanda izwe nezinto ezikhona ezweni. Ungakhohliswe laba bantu abakwenza ingqondo yakho udlala umaskandi udlala R&B uphila lempilo bese ubuyojama eChristian. Ukukholwa akushiwa ngendebe zomlomo kunenkambo kunokuphila uvela uyikholwa. Lithi iBhayibheli ibandla liyinsika yeqiniso. Umezweni iqiniso lingekho abantu kumele bazoyibuka kithi. Ungamanipulate laba bantu abazi ukuthi bayokubhujiswe bakwenza ukuphila noma kanjani. That is not a gospel. Telling you simemezela ithuba lisekhona lokuphenduka. Simemezela uJesu siza umuntu musuzenza iqili senalo ithuba. Le platform abantwana bakaNkulunkulu abasindisiwe ngameni lika Jesu. Now uma uthatha ithuba ubuka bonke labantu abantu abasindisiwe you can tell ukuthi these people abasibona abazalwane nawo omunye wabo. Ugcwele kuyonke indawo, ugcwele kwamaskandi, ugcwele ifoni yakho nje umuntu nje eziphilele uphaqa. Lithi iBhayibheli olithandayo izwe nezinto ezikhona ezweni uyisitha senkosi ebuyayo. You will never make it. Nasazi wasimemezela kanje ebusuku kodwa you will never make it masazophila ukufihla amanyala akho ophila kuwa. You will never make it. I'm telling you. Jesu seduzana. Ngabuya noma yinini. Ziyazwakala izigi zakhe. Izinto ezenzakala kuyakhomba ngabuya noma nini. Asimemezela khona ukubuya kukaJesu, simemezela ukuphenduka. Ukubuya kukaJesu not a part of the gospel kodwa ukuthi abantu abaphenduka baphile bamthanda uKristu. Lokho sikumemezela namhlanje ebusuku. Njoba ngikhuluma nje unembeza wakho uyokwahlulela. Anyamazi mongcwele mina ngiyamazi uyakwahlulela unembeza wakho uyakulahla ngecala. Aba nje bangikhuluma nje bahleli nama boyfriend abo nama girlfriend abo unembeza uyamlahla ukuthi wena you are not holy. I'm telling you. Njoba ngikhuluma kanje masiqeda la uyofonela ubaba kabani bathi unembeza wakho uyakutshela ukuthi you are not a Christian. Sewungayikhohlisa ngoba uSathane uyakwazi ukukukhohlisa athi you okay, you are not okay. Kodwa uyifihla iphambeko zakhe kaye kuthethelelwa. Kodwa uyivumayo yothethelelwa kuleli izwe leli. Nikezwe nomusa oyomsustain ukuphileni kulesi sikhathi. Musukuphila amanyala, musukuyikhohlisa. Mongcwele yakutshela I'm telling you. Ngiye ngithi mina ngicela ukukusiza
ngikunikeza igaranti ngicela ukutshela nansi into uyazi uyithatha serious. We are not preaching the gospel of entertaining people ukubenza babekholwa ukuthi bazongena knowing ukuthi angeke bangena. Ngicela ukutshela nansi into ngihlala ngiyiculo lami leli. Akekho umuntu ongazi ukuthi yaye ezulwini noma kaye, akekho. Lezi zinto zokuthi siyabhumputa siyazamaza ayikho into enjalo. Umntwana kaNkulunkulu osindisiwe uyazi deep down ukuthi uyombona uNkulunkulu uma ngeke ambone. Ngicela ukuphinda uzoze ungizwe. Akekho umzalwane osindisiwe ongazi ukuthi uJesu uma ngabuya namhlanje uzombona noma ngeke ambone. Akekho. Nawe uyazi ukuthi umbona uma ngeke umbone. Utsheqinisa uKristu. Uyazi ngani? Umoya ongcwele kaNkulunkulu okuwe nonembeza wakho uyakufakazela. Manje bangikhuluma kanje, umoya ongcwele uyakufakazela nonembeza wakho uyakutshela ukuthi awukho right. Akekho umuntu ongazi ukuthi uyombona uJesu. Akekho. uNkulunkulu uthembeke endlela exakekile. Akekho umuntu omjumayo othakazi unamanga uyazi kahle ukuthi nje ufuna ukwazi ngathi yonke into right. Umoya ongcwele uyakutshela awukho right. Njengoba sikhuluma kanje umoya ongcwele uyakulahla nonembeza ukukulahla ngecala. Uyatsho nje unembeza ukuthi awukho right wena. Usathana athi hayi uzoba right namanga. Akekho umuntu ongeke ambone uNkulunkulu uyazi. Njengoba sikhuluma nje umoya ongcwele uyakhumbuza ukuthi uyakhumbula ukuthi wena wenza ukuthi. Uyakhumbula limazi usibani bani wathula. Uyakhumbula wena wenza ukuthi athi angizobuya ngibone. Akekho umuntu. So ke ngifuna ukutshela njengoba silana namhlanje ebusuku sibangaka. Each and every one of us here uyazi ukuthi manje sengathi ngqi manje ngambona. Ubufakazi balokho isibambiso esihleli naso kuumoya ongcwele. Now uma lo moya ongcwele okuwe ukulahla ngenhliziyo yakhe ukulahla kuwo yazi angeke ulibone ungayiduduza ukuthi siyobona khona ayikho into oyibona khona awuyi siyafisa ke kumemezela namhlanje ebusuku ukuthi ofihla iphambeko zaka kaye kuthethelela lokho sikushoyo oyifihla iphambeko zaka kaye kuthethelela. Lithi iBhayibheli oyivumayo namandla uloma ulungile ukusithethelela bese asilungisise noma sihlambulule kuko konke kungalungi. Bakhona abantu amantombazana edumile ndawo uthanda abafana kodwa ekuthandeni kwabo abafana abaneqiniso kuNkulunkulu ukuthi baba nginenkinga. uNkulunkulu wathembeka wabuyisa isimilo kubo kwaba umlando ukuthi kodwa kwakuuye lo kwakuyena umahluko wakhe nawe ukuthi noma uyathanda abafana wayengasiloniqile kwakucaca ukuthi uyahluleka noma yakuNkulunkulu baba ngiyahluleka. uNkulunkulu wamlungisisa wena uyiqili alibathanda abafana kodwa laba amapiece job awabambayo washa underground uyowabamba lamapiece job uzuyolahla. iBhayibheli lithi ngoba balithandanga iqiniso wabanikela emoyeni wokuduka. ngakho engayichaza lento le uzincome ukuthi mina lento okujola le ngiyayazi kanti sowunikelo ucotshela obuqilini ufuyo lahlo. Ongayivumi izono zakhe akaye kuthethelela kodwa oyivumayo izono zakhe uNkulunkulu ethembekile ukuthi umuntu amthethelela izono zakhe aqeda amhlambulula umnikeze a total deliverance emsephula lahle likhona emanyaleni amlungisisa vela phambi kwabantu njengolungileyo. Yabona ma usazohamba ngaleli vangeli lethu leli elithi everything is okay, it's not okay. It's not okay. Leli vangeli likwenza wena nomuntu ongakholwa ungahluki. Lokhu kugqoka kwakho nokugqoka umuntu ongakholwa kungahluki. Ukukhuluma kwakho nokukhuluma umuntu ongakholwa kungahluki. Umshado wakho nomshado umuntu ongakholwa kungahluki. Umfazi umuntu esifazana usindisiwe nongasindiswanga kungahluki. Bese bathezweni everything is okay. No, it's not okay. Ngitshelwa mina ngiyakutshela it's not okay. Izwe kumele lisazi. Nasemzimbeni wethu sithwele impawu zikaKristu. Abantu mabesibona kumele bazi us represent the kingdom. Thina abantu abasha silivezanga kahle ivangeli. Badi lethu lonke insizwe eziningi zothi mazoshada iningi losisi bethu banezingane. Insizwe eziningi zihambe zomithisa ngaphandle. Insizwe eziningi zihambe zayothatha umuntombi bamantombazana. Ebuya lama sefuna ukushada efuna intombi into
kodwa kudala eravaza la ngaphandle besathi everything is okay. Kaze ayivuma zonke lezi iphambe ukuthi kunabafazi babantu ngihamba ngathatha umntombi babo just for fun. Emveni kwaloko bangasibona isidingo sokuthi ngilimaze unkosikazi womuntu. Lo muntu wesifazane uyofika emshadweni engasenayo i-trust, engasamethemba umuntu wesilisa kanti wamoshwa yimi, bese fika ekholweni kuba i-business as usual, akakuboni ukuthi yimi engamosha lo muntu. Bese athi it's okay, it's not okay. Bangaka abantu besifazane abalimazayo abaqala ukuthandana nomuntu wesilisa bathemba wena. Engena ngayo yonke inhliziyo yakhe eqala ukwathemba umuntu wesilisa kanti wayethemba iqile elifana nawe. Wamshiya kanjalo elimele. Abanye besifazane baqhubeka emkhubeni emveni walinyazwe abantu bebebathanda. Bese umuntu wakhona ethi everything is okay, it's not okay. Baningi osesibethe abafika evangelini ekuvunyiswa ukuthi ecaba ukuthi userious uyamthanda engazi ukuthi ufuna ukulala naye. Emveni kwalokho ivangeli waqhubeka emanyaleni because elinyazwe umuntu okholwayo. Bese azothi uSathane yonke into right. Ayikho right. Ayikho right. Ayikho right. Ayikho right. Umuntu oyivuma iphambeko zakhe. Moko wayivuma nje iphambeko zakhe uyakuthethelelwa kuzona. Kodwa lithi iBhayibheli ke decide ukungayivumi kayikuthethelelwa. Abanye bethu sikholwa nje ngokusho nje siyamemezela kubantu but we are not Christians. Asibona abazalwane. Sibo. Wena mongabe neqiniso wena there's no different phakathi kwawo nomuntu ongakholwa. Ayikho umahluko nje. Mina ngakhe ngabona umunye umfana back then sisePituri wayethi lo mfana esibona ukuthi hey mfuna ukuze esontweni mfuna ufana nani niqoka kahle. Wayengasho siqoka ukudula siqoka kahle. Niyahlonipheka maniqokile. Kumele kube khona umahluko phakathi kwenu nabantu abangakholwa. Adopting the system of this world bese utshelwa abantu bathi everything is okay, it's not okay, ngiyakutshela it's not okay. Simeni lapho bafowethu kodwa sifisa kumemezela lela suku lungakafiki ngoba liyeza lelo suku olukhulu. Yes. Ungayivumi iphambeko zakhe. Ungayivumile iphambeko zakhe. Sanibona. Ayivunyi zona. Sanibona. Esithanda obesithanda nje usasinikeza ithuba lokuphenduka. Sinikeza ithuba lokuxolisa. Nabantu abeyesogweni nje ukuthi bakona amakhosikazi abo angaxolisa. Abantu sifazana aboshala nje baphila impilo eright kodwa bangaxolisa kuba yini babo ukuthi siyaxolisa senzanga kahle. Kungcono ube siphukuphuku ngapha kodwa ube nokuphila okuphakathi. Ngeke uqhubeke ube uhleva la kodwa uyokhala impilo yakhe yonke emveni kokufa. We are giving all of you bazalwane a piece of advice. I think uthuba la namhlanje ba honest phambi kaNkulunkulu.
kunabantu besifazane kunabantu besilisa kumele sibabhalela ama-SMS bhuti. This thing is not working. Angikwazi ukuqhubeka ngihlambalaza uNkulunkulu ngikholwa. Kwa wena ungithatha serious njengomuntu okholwayo, ungazi njengomuntu okholwa kodwa ngiyaqhubeka ngiphesha ngiphenya isidwaba la kuwe. I'm a Christian. This thing is not working. Sasenethuba ke lokuphenduka. Yilo leni. Khona abanye abathi manje ngizosurvive kanje. Kunabantu abangamele ukuqashelwa ukunikezwa ama-room okulala kodwa balahlekelwe ukuphila okuphakathi. Lo muntu yena unakekela ingane zakhe, ingane zami, lo muntu yena bancamela ukuphila kwalesi sikhathi. Kodwa balahlekelwe ukuphila okuphakathi. Niyosurvive kanjani nkosama ngizotshela lo muntu phela uyena umuntu kungcono ngiqedele ukwenza ukuthi emveni kwaloko kuyoba ngconywana. Bafowethu le platform yabantwana bakaNkulunkulu abasengisiwe. Masuka silasuka sizoxoxa njengabazali bami. Suka singazele khona ukuphikisana. Suka singazele khona ukuzoprovela nama-point. Kodwa suka sizoxoxa. Ngathi ukuthi siyabonga kakhulu. uNkulunkulu emuhle. Ngifuna sikhulume kafishane bafowethu uma bakhona bafuna ukungena kafishane nje bese siyaphumula. So sizoxoxa ngengane zasekhaya. So singazelanga into eziningi. So sizoyixoxela nje njengomzimba kaKristu. Siyabonga kakhulu ngane zakwethu. Thuba lokuphenduka yilo leli. Mokono requestile bafowethu asho. Sanibona. Sanibona. Yodwa into esishobo futhi ukuphenduka silaleni ngasiphumuleni nganza kwethu uhamba uliselute ulife soqina ngomgqibelo ngolosini ngomgqibelo bafethu bongekho life humble selute nyana khona into eningi kumele ayilungise siyabonga uNkulunkulu namhlanje behlushwa ngendaba kagesi kusukela last week ugesi umuntu bengenawo isigubhu lesisifile so selo ngireport ngisale nge2 unit reporter wathi ngihambe ngothenga ukuthi baza bafika namhlanje uNkulunkulu emuhle bese ngitshele ukuthi life soba singenaka uNkulunkulu emuhle ke wakwenza kwenzeka bagcina befikile sasithenga isigubhu sakhona yonke into yaqhubeka uNkulunkulu emuhle bafethu siyabonga siphumuleni asike sidingo sokuloku siqhubeka kuthi akukhulunywe singekho sidingo so into esoyikhuluma siyabonga kakhulu nganza kwethu laleni nenkosi le platform abantwana bakaNkulunkulu abasindisiwe uma usuka wangena la siyathemba ungena lokuzofunda hayi ukuphikisana ngizoyiposta bafethu intshumayelo soyithola ku YouTube abafika manje ephephisana nganza kwethu kodwa iyosho into esho iyodwa into besiyisho ukuthi phenduka ithuba lisekhona bafethu siyacela ke ngicela niye lapha kulokho ku Facebook niyongilandela bafethu landela lapha ngine page lapha ku Facebook libhalwe James K1 linama video nje kuphela ayikho into ekhona yakani ngake ngacreate ama page angisawazi ke ngoba lento yokcreate into ogcina ungasayinaka kodwa line logo yaka YouTube if I'm not mistaken linama video kuphela ngiyacela bafethu nihamba niyofollowisha leyo page lelo egameni lika Jesu siyacela nganza bafethu nilaleni kahle uNkulunkulu umusanigcine anilonde siseyinhlelweni bafethu ukulungiselela inkonzo yaseGoli siyokhuphuka ngekudala kade ngifonela abanye abazalwane ukuthi asihleli indaba enkonzo yaseGoli sibheke eGoli nje kungekudala ziyokhala siyathemba early angasho ama date kodwa sisahlela bafethu sifisa ukuye eGoli soke sokhuphuka ensonke ke sibheke eGoli bafethu sabonga kakhulu nilaleni kahle egameni lika Jesu uNkulunkulu umsangigcine anilonde egameni lika Jesu asofika esitenge baba wethu ongcwele senkosi sethu Jesu
siyakubonga baba wethu uNkulunkulu wena wedwa sibonga ithuba osiboleke lona nali ibandla lakho abantwana bakho usibuthe kule ndawo sizolalela ukukhuluma kwakho siyathandaza baba sithandazela ukwahluleka kwethu nobuthakathaka bethu asihambanga kahle ensukwini zokuphila kwethu asilivezanga ivangeli emakhaya izalwa kuwo nasemphakathini esiphila kuwona sithandazela baba wethu ongcwele sicela umusa ukuthi sinikeze linye ithuba lokwenza kahle ensukwini zokuphila kwethu ukuthi umpostoli Paul uma lokho engikuthanda engakwenzi kodwa lokho engakuthandi khona engikwenzayo kuyasho ukuthi khona isono esiphila phakathi kwami baba wethu ongcwele siyabulala konke ungalungile emzimbeni yethu noma ngathi uyakupha kwatshalwa isitha siyakusiphula noma ngathi walupha udonga lwakho ayisitha selibhidliza ngegama lika Jesu Kristu umoya wamanga umoya wokuthanda abafana umoya wokuthanda abesifazane umoya wokuthanda imali kunokuthanda wena umoya wokuthanda izwe uNkulunkulu wethu ongcwele siyamelana nawo ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha sithandazela baba wethu okwenamela wena somela izwi lakho sithandazela ukurepresent the kingdom well ukuhamba nokuqoka ukukhuluma nokwenza kwethu baba wethu ongcwele egameni lika Jesu Kristu umoya wempakamo samelana nawe egameni lika Jesu Kristu nokukhaphelana kudayisa abanye abazalwane for our own benefit. Father, we pray kuningi sikwenzile ungalungile baba wethu ongcwele ensukwini zokuphila kwethu moya wama-masturbation baba wethu ongcwele siyathandaza ukuthi uyoselekelela umoya wama-pornography ubamba abantu abasha siyathandaza egameni lika Jesu umoya wobutabane ohlasela ibandla lika Kristu amadoda alalana wodwa abesifazane balalana bodwa enelokhu sikufihlila kubonakala phakathi kwabantu kodwa uyawazi. Father, we pray ukuthi uvusa abantu bakho aboshawe inembeza baphenduke unamandla okubathethelela namandla okubasiza egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Siyathandaza on behalf of ibandla lonke endaweni ezahlukahlukene emimoyeni yonke esibambile esenza enjoy sono size sife siyolahlwa. Siyakuthandaza baba sithandazela ideliverance ephelele evela kuwe unembeza wethu ungawunikeza ukuthula singaphile emanyaleni size siyofa. We refuse ukufela emanyaleni, we refuse ukufela emjolweni, we refuse ukufela emangeni, we refuse ukufela ebuqilini egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Sithandazela amandla wasinikeza wona baba wethu ongcwele ukunqoba izonke izono eyibusa ukuphila kwethu nje nengqondo yethu egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Mongcwele sikunikeza indawo empilweni yethu ukuthi controller ubulala na wonke amalunga baba wethu amelene nentando yakho emzimbeni wethu ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. Sithandazela ukuphenduka kule mndeni kuko konke okubi okwenzekile egameni lika Kristu Jesu. Mongcwele take control kula ama families baba wethu ongcwele ngegama lika Kristu Jesu. Sithandazela wonke umuntu okhona kule platform nabo bonke abayokuzwa onkeneneza baba wethu kwephimbo lami senzela umusa sonke baba wethu ongcwele nami uqobo lwami eyinsukwini zonke zokuphila kwami ukuthi izwi lakho ungaliphambanisi ngingambushumayela ubuqili nokuhlanipha nokuqonda kwami kodwa ngimemezela ivangeli njengoba linjalo eyinsukwini zokuphila kwami ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. Mawungabikho into esithiye ensukwini zokuphila kwami noma ngathiwa yikuphi engikufisayo nengilangazelelayo nengikuthandazelayo engikufisayo owazi ukuthi mhlanga kuthole kuyongehlukanisa nawe unganginikezi khona baba uthi ngiyathandaza egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Thumba ingqondo yami ekuqondeni wena, thumba amehlo ami ukubukeni wena, thumba inhliziyo yami uqonda wena ngegama elika Jesu Kristu waseNazaretha Nkosi. Father, we pray ukuthi selekelele ensukwini zonke zokuphila kwethu siphilela wena sambele wena size siyolala emathuneni sivuswe ngosuku olukhulu lokubuya kweNkosi yethu Kristu Jesu. Amen. Bafowethu siyabonga kakhulu khathele. Ngiyathanda bazalwane, ngiyathanda kakhulu, ngiyathanda nobukho nesizathu sobukhona bami in this platform. Ngiyantshela nesizathu sobukhona bami in this platform. Siyabonga kakhulu imikhuleko yenu, izeluleko zenu. Siyabonga kakhulu bazalwane. uNkulunkulu umusa aqhubeka kanjalo anenze kahle ensukwini zokuphila kwethu. Yodwa into esifisayo nesiyilangazelelayo ukuthi ngelinye ilanga sibonane ngale ekhaya. Siyathemba futhi siyobonana uma sihambe kahle. Nilaleni kahle bazalwane, ngiyathanda egameni lika Jesu. Ngiyacela la niye lapha ku YouTube, ku Facebook bafethu. Nginama video la page lami James K1 ku Facebook. Ngiposta ama video nje kuphela ayikho into ekhona. Ni follow abafethu, ni ndlusela nakwabanye.
uma sizethu sinenamba ethe caca kuno life ngaleso bayenza soba sidila nenye into ehlukile kunalesiyenza la. Laleni kahle futhi ngiyanthanda egameni lika Jesu. Amen. Saturday ulife yobungekho soqina ngolosine. Ngiyanthanda bazalwane. Amen.